Oh, isihloko sithi ukuzila ukudla okuyikho. That means kukhona ukuzila ukudla ongayisikho, kukhona ukuzila ukudla okwenziwa ngabantu bezilela izinto. Thina abazalwane sesikholwa sisindisiwe, asizileli izinto eziphathekayo. Haleluya, haleluya. Sanibingelela abazalwane, mhlawumbe ngidlule ngishesha kule yase Cape Town. Ngiyathanda nje abazalwane, ngiyafisa nokusho ukuthi isikhathi esikuso sibi bazalwane, ngingadlule ngigijima kule. Ibalekile kakhulu ukuthi ngiyikhulume ukuze abantwana bakaNkulunkulu basizakale. Isikhathi esikuso sibi, kugcwele amasela, kugcwele izigebengu ezithi zibiza befundisi, ezithi zoshumayela. Njoba kade ubone nje siqala la, khona umfowethu othe, man of God, please can you pray for me? Khona uthi mawuke washo njalo wathi can you pray. Vele sobakhulekela abazalwane, akusisona ukukhulekela abazalwane but kumele sinifundise ukuyikhulekela. But there are people abazothi ngomkhuleko nje kuphela bhadala. Nawe uzobhadala because awulazi iqiniso, awukasizakali. So kulesikhathi nje esibi kangaka abazalwane, amabandla noma ibandla likaNkulunkulu alikho. Ungawuhamba umhlaba ngineminyaka ngihlale eGoli, ngilicinga ibandla likaNkulunkulu alikho. Ngicinga abantu abayibandla likaNkulunkulu abekho. Uzothi omunye usho ukuthini ngoba amabandla ekhona ngaka, bekhona ontontoni church, bekhona upon the road, down the rock, aside the rock, fire ministry bekhona. Lithi izwi likaNkulunkulu ngeinsuku zokugcina amabhayibheli ayawuvalwa. Asevaliwe amabhayibheli bazalwane, kwanda inganekwane, kwanda abantu abaqale amasonto ngenhloso yokuzuza imali, kwanda abantu abavula inkonzo, abavula live ngenhloso. Abanye bafuna ukutrenda, bafuna udumo, abanye bafuna ama likes, bafuna izinto base bethi basindisiwe. Kunezigebengu ezikhona la ngaphandle, kodwa likhona ibandla likaKristu. Yelinjani ibandla likaKristu bazalwane? Ileli engithema ngifika eEastern Cape ngalibona, elenza imvuselelo lingafune imali yamuntu. Ileli engikhuluma ngalo esiyilo la eGoli, asifune imali yakho la eGoli, but into esifuna ukuthi yazana noKristu. Niyawathanda amabandla azonikhiphiso kweshumi, azonifuna imali, angenendaba nestatus sakho noma nerelationship yakho noNkulunkulu, because into ebalekile bazalwane, it's your relationship noNkulunkulu. Akusiyimali yakho. uNkulunkulu akafuna imali yakho. uNkulunkulu akafuna umthenge ukhiphe kweshumi ngoba ucabanga ukuthi uzokubusisa. uNkulunkulu ufuna ukhiphe ngokusenhliziyo, ngokuvuma kwenhliziyo yakho, unikele ngokungacindezelekile, unikele ngenhliziyo evumayo. So ungalihamba lonke iGoli ulifuna lelo bandla, ngeke uzulithole. Ngeke uzulithole bazala ibandla elizongabi nandaba nemali yamuntu. Ngikhuluma nawe inyanga iyophela nje, nisazogenjulwa, nisazofuna imali, kudlala imidlalo, kuhlutshwe ngesikhathi abantu kumele ngabafundiswa izwi, kudlala oJJ, kudlala oCC, kudlala obani, kudlala imidlalo endlini kaNkulunkulu. Liyini ibandla? Sikhulume ngalo Sunday, ibandla likaKristu. Ibandla likaKristu akuyona indoda eyodwa. Akumina ngizoshumayela la every day nithi mhla kungena omunye umuntu ezoshumayela ningathephi screen, because abantu ba-corrupt engqondweni zabo. Isystem yokusonta ibambe ingqondo zabantu. Uma ngi-invite enye inceke ukuthi ayizoshumayela la, uzobona ama-comment ayehla, uzobona ama-likes ehla, uzobona inamba yabantu abalalele behla, ngoba abantu bakhonza ukukhonza abantu, abafuna ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Uma nje sebejwayele mina ngenza live every day, nga-invite enye inceke yazoshumayela, abakwazi ukumlalela lo muntu ozoshumayela ngenxa ukuthi bafuna ubabumoya shumayele ngoba bayamkhonza. The only thing engikhulekela kuNkulunkulu angisize ngayo nengisazoma kuyo is to allow people to worship him. Never, I will never allow you to worship me, because abantu leyo nto bayayithanda ukuyenza, bafuna ukukhonza umuntu. Lithi iBhayibheli ku-Exodus chapter 32, bathi uMoses mabengambona uMoses engasabuyi, bathi u-Aaron senzele into noma senzele uNkulunkulu esizomkhonza ozohamba phambi kwethu. So
So leli bandla engikhuluma ngalo ke bazalwane, labazalwane abangikhuluma ngabo mhlawumbe use Cape Town, please inbox me uma ufuna indawo yokukhonza uNkulunkulu. Nothi la uzofika khona ufuna imali, nothi la uzofika khona kucheck ukuthi uyasebenza, usebenzaphi. Likhona ibandla likaNkulunkulu eCape Town, sikhona nathi sila eGoli. Likhona ibandla likaNkulunkulu eEastern Cape. Uma usemakhaya udinga ibandla ongeza ukuqolwa kulo, basakhonza kamnandi, angifuna ukungasho bangcwele. Ngize ize yaphela imvuselele eEastern Cape, ungaze ginqwe umuntu phansi, kungaze hayize umuntu, ungaze kuwiswe umuntu kuthiwe sekhishwa amadimoni, because abantu badinga izwi likaNkulunkulu liyawakhipha amadimoni. Asikho isidingo sokushaya come out siphephethe imoya engekho. iSunday bazalwane usuku lokuthi kuhlanganelwe kukhonza uNkulunkulu, kuhanjwe kuye emakhaya, abantu bathola isifundo, isikhathi semdanso siphelile. Ngicela ungi-inbox wena oseGoli ofisa ukuhlanganela ufunde izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyazi baningi abantu abaseGoli abamdinga uNkulunkulu, baningi abantu abaseCape Town, baningi abantu likhona nje ibandla bazalwane. Ngiyacela mabe khona mhlambe basilekelela abazalwane. Ibandla likaNkulunkulu lakheka kanjani? SiseGoli bazalwane, next to Orange Farm, next to Majazan, next to Inadel. Lezo indawo nje singalezo indawo lezo. Ngicela uyi-inbox so that ngizokusharela more information. Ibandla likaNkulunkulu lakhiwa kanjani bazalwane? Ibandla likaNkulunkulu liku 1 Corinthians chapter 13. Elithi iBhayibheli singamalunga omzimba kaKristu. Enkosi, singamalunga omzimba kaKristu. Phumani kuyigebengu, phumani kwimidlalo, phumani kumabandla enjoy imkhuleko emide, kwenza imkhuleko imntanti emkhuleko emide. Hallelujah bazalwane, phumani kulezo zinto. We need a teaching more than a preaching. We need to be rooted in the word of God more than ukuvutha, more than uhamba isonto, more than ukuba umsindiswa. Be rooted in the word of God. Hallelujah. Ngiyacela nje ngizoshare inamba yami bazalwane, hlamba ngishare manje. Ela nje ukuyishare manje inamba yami ukuze nilekeleleke, mhlawumbe ungayi-screenshota because kungenzeka ngithi ngizoyishare mangiphuma mhlawumbe awusekho ku live ono Eastern Cape, Cape Town. Please bazalwane, sakhonza kahle kakhulu kuleya ndawo, samkhonza kahle kakhulu uNkulunkulu, kwaba mnandi. Abantu balambele izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela bafowethu uma kukhona mhlawumbe nenamba yami ose groupini kanye nathi, sinano WhatsApp group bazalwane sinawo, hamba vangeli channel on WhatsApp, hamba nje uyosesha lapha uzolithola ipage lika WhatsApp. Ngicela nje ukulekelela labazalwane, ungayi-screenshot inamba yami, ungi-inbox egameni likaJesu so that ngizokudirect. Ngiyacabanga ukuthi abazalwane mhlawumbe abanye abangenanga ku-live, kodwa bakhona abaseCape Town, kuyibandla laseCape Town bazalwane, siyacela nibalekelele abazalwane. Abantu badlaliwe, abantu bagejengiwe, abanye ngeke ngibone lapha eKapa eCape Town khona abakuleli bandla la kuthiwa khona kutholakala imishado, niyashadiswa pha abazalwane. Imidlalo yonke leyo nto, into kaSathane yonke leyo nto. Uzawubuya uJesu ungekho rooted ezwini lakhe. Zizawufika ikhathi u-empty, awunazwi kodwa usindisiwe. Ziyezi ikhathi lakho lesingesikwazi ukwenza live njengoba senza nje bazalwane. Lezi zinto esizenzayo asenzela udumo, senzela ukuthi wena wazane noNkulunkulu, ufunde ukuyimela uwedwa, ukuhlanganela every Sunday kwenzelwa abazalwane ukuthi abantu bonke bakwazi ukuzimela enkosini, bakwazi ukuzikhulekela, bakwazi ukuzenzela izinto bebodwa, ngoba leyo nkonzo yabalahlekela abantu. Namhlanje nje ubuhamba nje ufuna amasonto, hayi ngoba ufuna isonto, ufuna umuntu wena ozomkhonza. Asadinga ukhonza umuntu bazalwane, asadinga befundisi, bachithiwa befundisi kuMatthew 24. Lethi iBhayibheli ningabizi namunye ngokuthi mfundisi. Hallelujah, siyabonga kakhulu mamoyo egameni likaJesu. Naka amanamba bazalwane eninga WhatsApp kuwo uma useGoli, siyanamukela nonke bangcwele, simema wonke umuntu, asahluleli. Asithi wena hayi ngoba ufaka ibhluku ungeze uzokhonza nathi, ngoba wena usafaka amawivu kuzoqhatha kakhululeka.
lezo zinto ziyoqhathaka ngezwi likaNkulunkulu. Asahluleli muntu, akusile ibandla labasindiswe kakhulu, hayi abadakwayo bangezi. Wozani nonke bazalwane, nonke ungathi hayi ngoba mina ngikholwa Nkosi yami ngisindisiwe anginalo ibandla engizokhonza kulo. Woza uzokhonza uNkulunkulu, uzomazi uNkulunkulu nobukhulu bakhe. God will help you. Aw, amen. So bengisakhuluma ke ngebandla eliku 1 Corinthians chapter 12 elithi iBhayibheli lami siphiwe siyophiwa iziphiwo lezi ezihlukahlukene noma iziphiwo ezihlukahlukene ukukhonza abazalwane. Phuma kuleli bandla la khona uthi mawukhonza khona. Thank you so much. Matthew 23 hamba uyifundela. Uyeke lento uhamba ubiza abantu ngopapa, uyeke lento uhamba ubiza abantu befundisi. Lithi iBhayibheli akekho umfundisi phakathi kwenu, nonke ningabazalwane. Ingabe la ukhonza khona ningabazalwane yini? Noma umfundisi unesihlalo sakhe, umfundisi une special chair yakhe. Lithi iBhayibheli uma singabantwana bakaNkulunkulu sidla sitsha sinye, siphuze inkomishi yinye, konke siyakushare. Akekho onesiphiwo esiphezulu kunabanye ebandleni likaNkulunkulu. Ngiwufakazi ngalento engitshela yona. Angiphakamisi igama lesonto bazalwane, but ngiphakamisa uKristu nokuthi ikuphi la ungasizakala khona, iziphi izinto ofuna ukuyiqaphele ukuze usizakale, because lamasonto akhona ngaka inhloso yawo is to recruit people bafe bengamazi uNkulunkulu baza amasonto. Ngibona kanjani ukuthi ngisesontweni? Ngibona ngokuthi angikwazi ukuvakashela abanye abazalwane. Akavuma umfundisi wakho ukuthi ukwenze lokho. Once wavakasha kwelinye ibandla wabonakala kuma videos elinye ibandla, uyothethiswa, uyoblockwa, uyovinjwa noma yini yonqunywa ngazi. Awunalungelo mawu keyboard player, awunalungelo kusuka la eGoli uyoshaya ikeyboard eNatal, awunalungelo lokwenza njalo. Awunalungelo lokusuka eJobeki uyoshaya ikeyboard eThembisa kuyibandla likaNkulunkulu eseThembisa. Asiphumeni kuma system okusonda. Isonto noma bengathi abantu basindisiwe, kodwa wathola kune archbishop, kune vice pastor, kuno pastor, kune senior pastor, ngazo zonke lezo ikhundla lezo zezana. Ngoba ku 1 Corinthians bazalwane lithi iBhayibheli siphiwa lezi iziphiwo ukuze ubonakala amandla kaNkulunkulu ngazo, not ukuthi amatitle awumele siyibize ngawo. Akekho umuntu okumele ahambe ethi mina ngumpostoli. Akekho umuntu okumele ahambe ethi mina ngumvangeli. Akekho umuntu okumele ahambe ethi mina ngiyibishop. Akekho noyedwa. Sonke sinikezwe igama elilodwa lokuthi sibe abantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. So please ulwele ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu, not ube mkhulu kunabanye abantu, because you will die and go to hell. Make sure ukuthi ibandla kulo linalezi izinto engikhuluma ngazo. Isekelo sazo yizwi likaNkulunkulu. Akho ndoda enkulu, akho umuntu omkhulu, akekho umuntu. Mayingaphuma le system bazalwane kithi yokusonta siyawusizakala. Wokubona abazalwane uma engekho umfundisi wabo omkhulu, kufundisa isenior pastor noma lo ngaphansi kwakhe, bayazamula, bayalala, babhorekile ngoba uNkulunkulu wabo akekho. Yisonto lento abakuyo. Azathi umuntu sibingelela upastor wethu on his upset noma what yini lento le bayibiza nasingisi Singapore. Sibingelela upastor engekho enkonzweni la ekhona, siyambingelela. Anishoni abantu abafunda isilungu, sithi isilungu nithini mayengekho umfundisi? Sibingelela uma umfundisi besho umuntu engekho enkonzweni, but umzalwane omunye ongenasikhundla ongaziwa umelovile akabingelelwa, because abantu babanjwe isystem yokusonta emakhanda abo. Abantu abakasizakala. Ivangeli kaNkulunkulu abantu abalazi, bazimkhuba, bazukungcola, bazukugetshengwa. Awikhiphi imali yakho bazalwane uNkulunkulu engashongo ukuthi nikela. Awuphoqwa ukuthi nikela uNkulunkulu engasho. uNkulunkulu ethi nikela ngemoto yakho, nikela ngento yakho ethile, uNkulunkulu oshoyo. Mangingasho umuntu athi khiphani ishumi, ngenisana ishumi ukuze kube nokudla. That's nonsense.
awukwazi ukungeniswa kweshumi engekho umpriest, awukwazi ukungeniswa kweshumi ingekho imhlatshelo eyikhona. Ukwazi kunezinto eziningi ongazazi abangakutshela izona ezingamaqiniso, nethi kushumayela abantu abalambile. Angabizwa mina bazana ngenxa yendlala, angibizwanga ngilambile mina, ngabona i-opportunity yokuthi ngizoshuma. That is why ngiliphakamisa leli bandla likaNkulunkulu, ngoba asizange sifike esiqole imali. Ngahamba ngiyimina, ngabuya ngiright, ngingenankinga kuleli. Kodwa uma kwahamba wayebandleni, noma ngabe imvuselo, noma ngabe conference, noma ngabe yini, kuyofuna imali, inkonzo iziyophela. Ngiyawazi amabandla mina ukuthi uqala unyaka kushawa imali, kushawa imali, kushawa indishi, kudlalwa indishi kuze kuyofika lo suku le conference. Uma ungena imali awuyi kuleyo nkonzo, uma ungasebenzi wenze njani. But ibandla likaKristu liyabambisana bazalwane abanganayo imali kulabo abakhonile ukuba nayo imali. uNkulunkulu abasizile, ngoba uma siyibandla kaNkulunkulu, oswelayo ngeke abonakala ukuthi uyaswela endlini kaNkulunkulu. Kuyophuma ibhasi ebandleni kaNkulunkulu kuthiwa abafuna ukuya KZN, asambe nalo ibhasi without ukudlala lezi indishi lemidlalo ekhona ey'nkonzweni namhlanje. System yamadimoni phuma kuleso sihoko leso. Uma siyibandla likaNkulunkulu akekho kufuneka phoqwe, ngoba uNkulunkulu uyayithintela benhliziyo yakhe. Ubona abantu benza bengaphoqiwe, ubona umzalwane ekhathazeka ukuthi bazana njengoba sihamba nje siya kwi-conference, i-transport seyikhona. No, mina ngizohlanganisa i-transport bazalwane, hayi mina ngizoza no 1 no 2 no 3, hayi ibhasi lizophuma kimi bazalwane, hayi imoto iquantum izophuma kimi. Bazenzele ngokuthintwa umoya ongcwele, ngoba ukukhonza siyibandla kuney'nkonzo uNkulunkulu ayibeka kithi. Kodwa ngenxa ukuthi asisile ibandla kufuneka kuze kukhulunywe, abantu baphoqwe baze batshelwe, hayi wena sicela uze nezitsha, wena sicela ubheka indawo ethile. Uphi umoya ongcwele okwazi ukuthinta inhliziyo? Because mase sisindisiwe sisebandleni kaKristu bazalwane, umoya ongcwele uyakhuluma nathi. Uthini kumoya ongcwele? Indlu yokuhlanganela ibole kanje. But ebandleni likaSathane funeka kuze kukhulunywe ukuthi bazalwane sicela imali yokuthenga amawindi. Noma ulibona iwindi ukuthi liphihlekile liwile, awukhathaze ngoba yinto kaSathane. Kodwa kaNkulunkulu kuba khona ukhampetha, kuba khona okwazi ukufaka isilingi, kuba khona okwazi ukulungisa icapha. Indlu kaNkulunkulu yakheke ngoba siwumzimba kaKristu. But ebandleni lo muntu kwenza indoda eyodwa yonke into, yiyo ekhuluma ngelimi, yiyo interpretayo, yiyo eshumayelayo, yiyo evangelayo, yiyo nje nonkosikazi, yiyo yenza konke iyodwa. So ngiyazama ukunilekelela ke bazalwane, sikhona sibandla likaNkulunkulu, siwumzimba kaKristu. We are willing ukuthi ngakho konke uNkulunkulu asinikeza khona, noma ngawo wonke amandla uNkulunkulu asilekelela ngoba kuzima ukwenza lezi inkonzo. Sibhekene nombuso kaSathane o-operate ngabefundisi, sibhekene nombuso kaSathane okuvela amadoda a-powerful ashumayele kuzazi ukuthi uzuthembe na ukuthi hayi ibandla kaNkulunkulu. But mase uthi uyangena ngaphakathi, ngikhuluma nawe nje namhlanje ubophekile, uboshwe njengenja. So njalo inceke inkosi ngelina ngamayishumayela ithi niboshiwe, nibanjwa amaketanga, anikwazi ukunyakaza, anikwazi ukumuva, anikwazi. Waphuma ebandleni baqalekisa ngoba yinto kaSathane. Ibandla likaKristu bazalwane alinayikhundla. Ibandla likaKristu funeka lihambe amazwe onke, ngamazwe uma sisuka la siya eMozambique funeka sifike siqalezi noma sishumayele kuphenduka abantu. Lelo bandla lisale li-operate ngentando kaNkulunkulu, hayi ngentando yomuntu. Ngentando uNkulunkulu avusa umfundisi kuleyo ndawo. Uma sisuka siye eZimbabwe siyoshumayela ivangeli, sisuka siyemala, but ivangeli libhizi lijikajika endaweni eyodwa, alidluleli kwezinye indawo, lila eGauteng nje kuphela. Siphuma nini siye kwamanye amazwe, siya nini eTanzania, siya nini eZambia, siya nini eAfrika yonke, sihamba nini eAfrika. The reason singeke sihambe eAfrika asisilo ibandla likaKristu, sibhizi ukusonta.
sonto unyaka wonke omunye aqhubeka zawe ahamba ayodla izono aphinda abuye khona la esontweni aphinda senza into eyodwa sibhizi jikeleza ndawonye asikhuli ngoba asikho kwisisekelo sikaNkulunkulu asidluleka siphume la bengidlula nje bazalwane uma usegoli siyahlanganela every Sunday egameni lika Jesu from 10 o'clock inkonzo iqala ngo9:30 ya 10 o'clock iyaqala inkonzo siyaqala ukukhonza but inkonzo yomkhuleko iqala ngo9:30 so please ungaphuthelwe inkonzo intercession egameni lika Jesu eCape Town likhona ibandla likaNkulunkulu njoba ngisho nje bazalwane ibandla nje likaNkulunkulu alinagama nathi siyibandla likaNkulunkulu ungamnaki lo hamba evangeli it means ivangeli malihamba registiwe ke bazalwane ligama elibona lapha angiliyelanga ukuregister anginaso certificate sokushumayela njengoba kufuneka icertificate nje anginayo license yokushumayela ngayinikezwa izulu license nesibini ngoba bana ama license physical bayaziwa angazi ePitoli noma ikuphi labaziwa khona kulama office amasonto but abaziwa ihoffice esezulwini akusizi ukuba nelicense yasemhlabeni kanti yasezulwini spiritual awunayo banawo ama license kodwa bayamagwala kunezinto abangakwazi ukuyikhuluma thina siyikhulumayo singenawo ama license ngoba sine license yasezulwini eyisibindi sasinikezwe uNkulunkulu sokumemezela izwi likaNkulunkulu njoba linjalo ama license ababophile njengezinto ziboshwe ngeketanga ababambile ukuthi bangakhulumi ngezinto ezithile ngoba isonto lizawuncipha ngoba imnikelo anginandaba nomnikelo wakho but nginondaba nomphefumulo wakho sizakala awulubona izulu unje ngeke ulingene izulu uyilento iyona haleluya inbox mi bazalwane ngangi-inboxa namanje ngizothi mangiphuma la ngikwazi ukuthi ngililandele nonke enibuza imibuzo cela nje uye ku-inbox yami ungene phezulu lapha u-inbox usho umbuzo wakho so that ungafiki ukuthi hi baningi kakhulu hi bazalwane ku-inbox ngeke nguphendule hi cela usho umbuzo ucela inamba ucela ilocation la esikhonza khona noma la sihlanganela khona do that so ngizokwazi ukuthi mangiphuma la ngikulekelele egameni kaJesu ishilo zimbili nje indawo esisasekhona nje manje bazalwane noma ezintathu ngisho njalo zintathu uzozibuza umunye uthi awu my brother sewushintshile ngoba siyakwazi bewungakhulumi kanje ekuqaleni belingekho ibandla lase Cape Town kwenzakaleni uNkulunkulu uyiphendulile imkhuleko yami ngoba nina la eGoli niyiqhenya futhi nenza kahle ngoba niyisonto niphethe system yamasonto sesiside kakhulu isikhathi nginxusa ngithi bazalwane abaseGoli nikuphi sihlangane kwenza into kaNkulunkulu singajajani mina ngufakazi walento engiyikhulumayo bazalwane ngaye bandleni mina thizeni ndawa thizeni maningi futhi ngase ngiwahamba uthi mawufika ubone ukuthi awamukelekile ngenxa yendlela owenza ngayo izinto uma ungakwazi ukukhuluma izilimi awamukelekile uma ungaqokanga njengabo awamukelekile ngiyalazi ibandla lenza njalo bethe abantu basindisiwe kodwa bayajajana bayahlulelana bayazondana uma singenalo uthando singaba kaSathana sibo bakaNkulunkulu let us love one another isowethu incane kakhulu le ukuthi abantu bengasindiswa iGoli lelincane kakhulu abantu bengasindiswa uma kungaba khona ibandla likaNkulunkulu not izinto zabantu manje ke kugcwele izinto zabantu eJozi isitrade sodwa kugcwele imkhukhu mjondolo so ngithenga ukuhamba kwami ke ngaye Eastern Cape uNkulunkulu wayiconfirma indaba yobizo lwami ukuthi angikwazi kade ngase ngisho lento bazalwane ukuthi ivangeli ngeke ngilishumayele ngingedwa so kuneyinkonzo ezizolandela maduzane bazalwane la khona ingcebo zikaNkulunkulu sizoshumayela sizoshare mhlambe from Monday and Wednesday and Friday sizoyivala Friday if uNkulunkulu evumile but ngiyanithembisa lezo inkonzo zizoza la khona ngase zohamba ngedwa la khona kuzoshumayela ingcebo zikaNkulunkulu zithulule inhliziyo kaNkulunkulu sizoletha uNkulunkulu enjengoba enjalo because abantu balahlekile kunentombazane mhlambe ngizokhuluma ngayo namhlanje ethi sindisiwe ibalekile ekhaya iyafunwa icashile ndawo akulona ivangeli leyo nto bazalwane akulo ivangeli lixoshe ekhaya ivangeli lithi shiya abantu bakini ubaleke uyohlala kwimission uma ungenayo indawo ikhona indawo yokukhonzela noma ikhona indawo yokugcina abantu abangenazi indawo yes ungayohlala but ungawubalekeli umndeni wakho ublock umndeni wakho ayina nikholwa nina uJesu wathi thaba sizokhuluma mhlamba asiyeke le fasting sikhulume ngaleyo ngenxa yesikhathi mhlamba siyeke silekelela abazalwane ukuthi iyini insindiso webazalwane iyini
yini insindiso? Uma uthi usindisiwe kwenzakaleni kuwe? Ngikhulume ngamavidiyo izolo ngithi mina abantu abasindiswe 2024 2025 abakasindiswa. Hayi benganithuki bazalwane, bengali futhi nani. Benginitshela nje ukuthi thathani ithuba noma ake nibuyele emuva niyobheka ukuthi mhlanje nasindiswa kanjani. Wahlatshwa yizwi noma wethuka? Because kunomehluko between umuntu ohlatshwa yizwi nomuntu owethukile nxa isihoko. Niphenduke ngempela noma nethuswe irapture yamadimoni. Because akumelanga mase approach abantu abangakholwa sibatshele kakhulu ngesihoko more than ukubatshela ngoJesu. Because bazokwamukela uJesu ngefiye yokubalekela isihoko. Kanti musu kumamukela uJesu athofa ifiye, mamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, uyazi imisebenzi yakhe, wazi ukuthi uJesu ungubani. But namhlanje umazi uJesu wena. Wazi isonto, wazi kakhulu isihoko, wazi into zamadimoni, wazi ukuthi impahla ezithize zimpahla zamadimoni, wazi ukuthi amaringa amadimoni, kunezinto zamadimoni, uSathane akanalutho bazalwane, uyinever sure. Ayikho into uSathane anayo inikezwa kuwe izinto zonke ezikhona emhlabeni ukugcwala kwazo zingezi kaNkulunkulu. Sinamandla over everything ekhona emhlabeni, sinamandla okuhamba endaweni okuthiwa ukuhanjwa kuzo because sinoNkulunkulu ongaphezulu kwazo zonke izinto. Why nesabi izinto ninoNkulunkulu? Akusili ivangeli lo bazalwane. Hallelujah. Ivangeli kufuneka wambuleleke. Ngize ngathi mina ngelilanga bazalwane, uma wamukela uJesu kufuneka futhi singayijahi leyo nkonzo kusikwamukelisa uJesu. Mhlambe siyalenza iphutha nakuleyo nkonzo. Sithi mina njoba ngikhonza nawe la sikhonza nje namhlanje bese ngithi yamukela uJesu. Wamukelani? Iba ne-understanding ephelele. Sikulandela uJesu from Genesis sesiyophuma naye kuSambulo. Ungubani uJesu? Because maso wamngelisa abantu uJesu, abantu bazi uJesu umlungu. Bothi besuka la behamba beyokwenza lama sign. Angazi enziwe ifube noma enziwe esiphongweni angazi. Beyokwenza lama sign bethi uJesu leyo nto. Bethi besuka la beyophatha amakhandlela bethi uJesu leyo nto. Bethi besuka la beyofuna befundisi bethi because bamukela uJesu without an understanding. Thola isifundo esipheleleyo ngokuthi ungubani why uJesu wazalwa wahamba phakathi kwaba wayezoziveza ukuthi nguNkulunkulu mani ngikhonza sala ningikhonze ngalendlela. Jesu akazabe nesonto. Jesu akazaqala isonto bazalwane. Mhlambe if ngirong bazalwane ningilekelele. Makhono wazi isonto elaqalwa uJesu. Makhono wazi umkhukhu owakhandwa wafaka isiphambano kwabhalwa hamba vangeli eqiniso ministry. Ngoba once sayibhala lezo zinto, once saregister sesilisonto elingazange lakhiwa uJesu. uJesu isonto alifunayo umzimba wakho. Be the church of God, be the temple of God. You not imkhukhu lesiyakhayo. Indawo zokuhlanganela azingabrandwa, azingafakwa iphambano, azingafakwa lutho. Indawo yokuhlanganela nje kuphela. Engenalutho engenamandla special. But wena ngenxa usesontweni izinto eziningi ukhuluma kwakho ngelimi kwenzeka mase uhlangana nabazalwane. Uma uwehlo nje egumbini lakho ukhuluma ngelimi wena. Awukasindiswa. Uma uwedwa egumbini lakho uMongcwele ukwehleli wena. Awukukhalisa uMongcwele uwedwa usegumbini lakho. Ukukhalisa mase khona amakhamera wabeka ikhamera la uthandaza ukuze kwama umphimbo. Banjwe isystem yokusonta amadimoni. Hallelujah. So unesithathu ke namhlanje bazalwane la khona sizofundisa, angizelanga ukuzoshumayela, ngizofundisa egameni lika Jesu. What is a fasting? Kunabafowethu abaningi abake bangitesta esikhathini esidlule, brother abantu abasha bethi my brother nginenkinga yeinkanuko. Angazi kabanye noma basuka bengitesta noma basuka bengilinga ngazi, but ke you are asking the right person, because kuyingozi kuba inceke kaNkulunkulu
kuyingozi kuba inceke kaNkulunkulu ungazange undlule ezintweni. Ngeke ngithi mina angeke uze ube inceke kaNkulunkulu ungazange ulandwe indawana thizeni. Uma umzalwane uNkulunkulu ufuneka kubonisa izinto akulande kuzo. Owesifazane waseSamaria lithi iBhayibheli walandwa ebufebeni. So uma eyovangela uyotshela abantu ukuthi ngihlangane nendoda engitshele wonke amahlazo ami, ngihlangane nendoda engitshele izinto bengiyifihlileyo, ngihlangane nendoda efike yambula konke okwami. Insindiso ufuneka ube nezinto othi uJesu ufike wangisiza ku1 no2 no3 la ngisiza ivangeli, hayi isonto mina. Ngangibambekile athi uzwayi ngithi mina bazalwane uyamdinga umuntu, uyalidinga ibandla elizogayida physically. Ungamukele nonsense yevangeli elithi ukuhlanganela kuyisona, kuhlanganelwa hlala endlini yakho azodlala ngamadimoni, uzohudula ngesisu uSathane. Ubhizi uthi usindisiwe, kuyosala into ethi ngisindisiwe, but impilo yakhe yobe ingasakhulumi because udlala amadimoni wena. Uyakudinga ukuhlanganela, ngiyakudinga ukuhlanganela nami, ngiyotshelwa ngabanye abazalwane uNkulunkulu angishaye angilungise. Hallelujah. Ngiyambonga kuNkulunkulu mina ngoba besingakabi nawo umjondolo. Bengakabi nawo umjondolo nje bazalwane benguvule mina ngithi mina hayi sengizokhonza. That is why namanje sizoqhubeka sikhonza nalabazalwane base Cape Town, sizokhonza nabazalwane base Eastern Cape. Zonke inkonzo ezoba khona siyohlanganela kanye nabo ngoba bengenamjondolo wami mina. Ngathola abanye abangenawo umjondolo nabo abafana nathi, ngathi kuzoba lula ukuthi sikhonze nabo egameni kaJesu. So uma wamukela ivangeli, yamukela ivangeli elikuhambisa uyothola indawo ozokwakhiwa kuyo, ozokwazi ukwakhiwa kuyo. Ngeke ulunge enhlobo uhleli wedwa egumbini lakho. Uzoqhubeka nokonakala, uyoqhubeka nokudla izono, ngoba uSathane mayezokubulala ufuna uhlale wedwa ungabi nabantu. Ufuna nje uhlale wedwa egumbini lakho uyivalele. Azokudlisa izono sithe. Sikubone la uvulo live uzoshumayela uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kodwa izono uyanuka unephunga. Because number 1 awuhlangane, ngeke ukukhulu ungahlanganeli. Uyalidinga ibandla elika uNkulunkulu wakhiwe. Yazi ibandla kaNkulunkulu ngeke bakukitaze, ngeke bavumele lezi zinto zenzayo lezo. Usiqhubeke uzenze, bazokutshela take it or leave it, pack your things and go. But namhlanje ngenxa ukuthi sinabo sister abasinikeza ishumi, sinabo sister abasinikeza imali, no brother abakhiphe abasinikeza imali abasupportayo ukuthi sithenga amadata sizoshumayela, asali shumayela ivangeli eqiniso. Sibuye sokhuluma amanyala, sikhuluma amanga kulama platform. Bazalwane siyoma phambi kobuso bukaNkulunkulu sidukisa abantu. Uma lithi iBhayibheli ukuthandizwa kuwubutha kuNkulunkulu, uma uthandizwa awunabudla, abuyonke into abayikhuluma abantu. Ukuthandizwa kuyisono kuNkulunkulu. Yini ukuthandizwa? Yini izwe? Yini izwe bazalwane? Yini esikhipha ezweni? Omunye njengoba ngikhuluma le ntombazane ngizokhuluma ngayo kakhulu. Ithi iphumile iyeke umsebenzi, iyeke zonke lezi zinto zezwe, yaphuma esikoleni. Webazalwane, inkinga ukuthi ukwamukela ivangeli elifulishi elikwenza ucabanga ukuthi everything ekhona emhlabeni ngeyeswe. Kwamukela ivangeli elifulishi. Asingene kwi-fasting. Isaiah 58 from verse 1. Memeza ngezwe likhulu, utshela abantu bami iphambeko zabo. Isihloko sakhona sithi ukuzila ukudla okuyikho. The right fasting, noma indlela eyiyo elungileyo yokuzila ukudla yipi, ngenjani? Namadimoni ayazila ukudla, inyanga ziyakuzila ukudla. Sikhuluma labantu sebesindisiwe. Izangoma ziyakuzila ukudla, osikhotheni obani labo maweni okhehlelezi bakuzila ukudla. Zonke lezi ngoma ziyakwenza ukuzila ukudla. Yini ekwenza uzila ukudla ngendlela efunwa uNkulunkulu? And then number 2, imaphi ama benefits ozowathola ngefasting? Imaphi? Imiphi imphumela mang-approach ifasting? Ngi-approacha ngayiphi indlela? Uma ngizila ukudla ngizila ngayiphi indlela?
ngenze njani ngizilelana ukudla why kumele ngizile ukudla remember this is the Old Testament kodwa asiphumi kule ndlela yokuzila ukudla bazalwane asiphumi cela uyifunde yonke lencwadi from verse 1 up to verse 8 if I'm not mistaken cela uyifunde yonke lencwadi usekhaya ukuzila ukudla okuyikho bazila kuJohn chapter noma kuJohn ubani uJohn chapter 4 chapter 3 bafuna incwadi kaJohn chapter 3 uJohn ethunywe uNkulunkulu ebathuma kubantu abangakholwa ethi hambo batshela bazili ngoba ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayengakamnankinga nokusindi insindi engakafiki ngoJesu but uNkulunkulu wayesakhuluma ngamadoda athile kubantu bonke bengakholwa benjalo wayekwazi ukukhuluma nabo uma bemlalela wayebasindisa wayekhuluma nabo wayebenzela umusa uma bemlalela bengakholwa but namhlanje asakwazi ukuya kubantu abangakholwa siyothi sizilana ukudla asikwazi ukutshela nje abantu abangakholwa abangasindisiwe ukuthi mawufuna izinto zilunge mawufuna unqamula umoya wenkanuko mawufuna unqamula umoya wo1 no2 no3 umoya wenhlebo umoya uzonda abantu zila ukudla no asikwazi wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho hayi njengenkosi asimamukeli njengenkosi bazalwane benkosi yacela uNkulunkulu asilekelele ngalekeleleka nami bengijwayele ukusho njalo nami ngithi simamukela njengenkosi akasiye njengenkosi unginkosi nomsindisi wempilo yethu simamukela abe inkosi hayi njenganenkosi yabona masuthe njenganenkosi uyamfananisa uyamqhathanisa namanye amakhosi akhona emhlabeni cha uyinkosi nje eyedwa amen so uma sewumamukelile ke uJesu abesebuya nawe azela nje kodwa ngikhuluma nje ngeyishumi nangemnikelo lapha nanku umnikelo uNkulunkulu awufunayo kwiIsaiah 58 ikuthi ekseni uphumile nesikafthina sakho mhlawumbe uyadecide njengamanje ukuthi ngicela ukuyijoyina lenkonzo yefasting namhlanje bengazi but sengiyazi unesikafthini onemali obuzothenga ngayo isikafthini sakho noma ilunch yakho emini uthatha leyo mali uyothengela umuntu ombone emgwaqweni awumthengeli ngomqondo othi ngifuna ama blessings awumthengeli ngomqondo othi ngifuna ukubusiseka uwenza inkonzo lapha kuwe esenhlizweni yakho uma ungenalo yonkonzo ungayiphoqa ngeke isebenzele ungayiphoqa because uma uzoyiphoqa uzohamba necamera uyanikela ngala uyashutha akusiko lokho bazalwane ukuzila ukudla yinkonzo uma sizila ukudla senza inkonzo esiza impilo zethu kunezimpi esingeke sinqobe sisuthi bazalwane isipuni semlonyeni kunezimpi ezidinga ukuthi ungene kwi-fasting and prayer praying for what inviting the kingdom of God spend time with the Holy Spirit ifasting ikufundisa ukuspend isikhathi noNkulunkulu hayi lama fasting eniwenzayo la khona niyipanisha khona ni imlomo imbashwe nihambe nimeme nikhulumele phansi hayi nje ungangifoneli ngikwi-fasting hayi leyo fasting bazalwane hayi le fasting yokuyeka uthi hayi ngikwi-fasting angizukulifaka ibhuluke angizukulifaka ibhuluke angiwafaki namacici angifake ama-makeup ngikwi-fasting zoze ngikubone mangibuyele emuva mase ngiphuma kwi-fasting i-fasting yamadimoni leyo i-fasting ingenwa umuntu osekudele konke osekulahlile kwezwe uma kunezinto ezikuhlula yes unelungelo kusho ukuthi hey bazalwane ngicela ningikhulekise ngicela mhlambe mase ngene inkonzo ye-fasting ningikhulekise ngo1 no2 no3 usangehlula it's okay to do that not ukuthi hayi ngiwabekile amabhuluku ami ngisangena i-fasting ngizothi mangiphuma kwi-fasting bese ngiyabuyela wena umhede nakwazi ukholo wena akusikukholo lokho ikusonto amen ukuzila ukudla okuyikho number 1 memeza ngezwe likhulu utshela abantu bami iziphambeko zabo utshela uIsrael izono zakhe abese yabuza kubani kuverse 1 verse number 3 athi sizileleni ukudla ungaboni na uyayizwa question yomuntu owazi ukuthi uNkulunkulu akaboni
owazi uNkulunkulu oyisonto, owazi abefundisi, owazi abantu ukuthi umfundisi maye ngangibonanga noma ngingadla kancane yabo lodwa noma ngingadla ngoba vele umfundisi akekho eduze kwami adla umzalwane. Hayi ngoba ngikho esontweni awuthi ngithi cha taci, awuthi ngithi ukuthitha ngoba bekho i-fasting iyinkululeko. I-fasting ayisincindezeli, i-fasting ayigqilazi, i-fasting ayikubophi. Uma wezwa ukuthi ayisengiyahluleka manje uyakhuleka enkosini ubreake ungaze ufe. Uma uzwa ungayiforced singahambi nasi sihudula umoya wakho usekho siyahluleka ayibe yinto oyenjoyayo uzulangasele ukuthi angiqhubeke. Hayi day 1 day 2 ngizamandla ngizongcwaliswa ngamandla kunento ethi angiqhubeke. I-fasting injalo. But wezwa day 1 uphelelwa ngamandla khuleka ngaleyo nto sivume leso sono bazalwane. Mina nje ngo day 1 ngisuka sengihluleka Nkosi yami, ngo 12 o'clock ngisuka sengihluleka. Umzalwane ongakuzila ukudla akakwazi ukulwa spiritual because life is not physical, life is spiritual. Amadimoni awali physically alwa spiritual. So ukuze sinqobe izimpi zikamoya sidinga nathi ukuthi sibe kuphi kumoya. Amen. Sanibingelela abazalwane egameni kaJesu. We greet you all in the name of Jesus. So siku Isaiah 58 ukuzila ukudla okuyikho. Sizileleni ukudla ungaboni, sizileleni ukudla ungezwa, sizileleni ukudla sincisheleni ukudla ungaboni uNkulunkulu. Uthi abesethi ku verse 4 bhekani nizilela ukwenza njani bazalwane ukulwa. My God, nizilelo ukulwa. Mawuzila ukudla wenzani? Daniel chapter 5 lithi iBhayibheli uDaniel wayekhuleka njalo. Awuzilambisi ubese uhlala nje udabukise. No. Uthi at the same time futhi mawenza ifasting enomoya ongcwele phakathi awulambi. Nabantu abakubona udlanga. Because ifasting oyenzayo inomoya ongcwele phakathi. Awulambi uyahamba nje ukhululeke njengabo bonke abantu awabalekela amabhodwe. Mawubona abantu abadla uvala ihlelo ukuthi angifuni ukunibona ifasting yamademon leyo kuyo. Yamademon leyo fasting. I-fasting enomoya ongcwele phakathi unomyeni ekhaya kakhona umyeni wakho uyakwazi ukumphekela uphekele izingane zidle uqhubeke nenkosi. Because awuboshwanga. Kodwa wabona uyi-fasting uthi manje wanukelwa iphunga ufile ngathi usewudlile awukasizakali wena. Umoya ongcwele akakabi naye. Uyasizana umoya ongcwele. Akwazi ukuhlala nomuntu edla ukwazi ukuyibamba. Qhubeke nenkonzo. So yilezi zinto okumele sigxile kuzo bazalwane siyifundise abazalwane benkosi egameni likaJesu. Uma sivula ama-platform ka-WhatsApp group sizama ukuthi sinilekelele bazalwane sinifundise. Ngiyacela namanje kulezi inkonzo ezilandelayo I don't know ngisazoqhubeka ngwabhidlizi but ngiyacela kulezi inkonzo sizozenza abazalwane because sometimes ngeke sibe khona njalo ku TikTok sizoba khona na ku WhatsApp izontamba manje siku WhatsApp bese ngenabantu. Ngiyacela sonke masila sonke nje sizoba sila abazalwane si100 nje. Uma willing ukufundiseka if ufuna ukufunda ngombuso noma ngezinto zikaNkuluNkulu ngebandla likaNkuluNkulu ungasiyo umuntu wesonto please inbox me so that sizokuacta ku WhatsApp group esizoqhubeka senze kuyo inkonzo. Ngeke size ku WhatsApp ku TikTok every day. Idatha likho bazalwane lisivumela idatha. Ezinkonzo zihamba ku WhatsApp. So if ufuna uba ingxenye yalezi izifundo zokwazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani cela ningi WhatsApp bazalwane, cela ningi inbox egameni likaJesu ngoba ulalele nje la ungaphuma ungene kwi-account yami uthi amen can I join WhatsApp group ngizothi mangiqeda nonke ngizosendela ama number nonke because la uyawasenda aqeda abaleke bazalwane. Siyabonga kakhulu siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ekuseni. We need a teaching more than a preaching. But ke inkinga yethu ukuthi sisandelwa abantu bamasonto ayibazalwana nisiba abantu bamasonto ngeke bangilwisa abefundisi benu, ngeke balwe nathi abefundisi benu ngaleyo nkonzo sizoyenza. Ku WhatsApp group ngiyacela sibe nabazalwane abazoba active. Kubhlungu kuba nabazalwane aba more than 60 100 but ukukhuluma abantu abawu5 nje kuphela. Ubhlungu kakhulu leyo nto.
cela abantu abazoba active nabantu abazofundiseka. And then another thing bazalwane eyenza umuntu angafundiseki, eyenza umuntu angalekeleleki, ukuthi unabantu abaningi obalalelayo. Uwedwa nje uno live inqwabo live abangenayo nama group amaningi. Please decide namhlanje uma sizongcreate le group esicreatayo ukuthi uhlala kuyo kuphela uzukhule spiritually, ngoba once wangena kona wonke nama group uzoduka, uzolwa nathi. Uma ufuna igroup, make sure ukuthi awunayo enye igroup onayo. Make sure ukuthi awunayo nje enye igroup, because if unamanye ama group ngeke uzusizakala. Ngizothi mina thina masiqeda ukufundisa ibandla kaNkulunkulu indlela operate ngayo neindlela zikaNkulunkulu, uNkulunkulu afuna ukwenza, kube nomunye ozokufundisa ukuthi woza kuye azokunikeza amafutha, woza nemali akunikeza 1 no 2 no 3. Sewuyaphazamiseka ekukhuleni kwakho. Umuntu mayamukela uJesu aba inkosi nomsindisi wempilo yakhe, usuke umntwana omncane, udinga umzali ozombamba ngesandla ahambe naye. So we are there for you, to help you bazalwane. We are there to help you. Asizelanga ukuzonichaja. Yes, I know kunama videos ami amanye ayabuke ngathi ngiyalwa. No, angilwe bazalwane nani, ngilwa nemoya. Sikhona ukunilekelela. Ngiyacela wonke umuntu owilling ukujoin igroup ongenama amanye ama group ka WhatsApp, inbox me, go to my account yami uyong-inboxa uyothi ngicela ukujoin igroup, or please njoba nibhala nje la hamba uye ngale uphinde ubuye ku live uzosifica sisekhona. Uyosho kanjalo, oh mhlawumbe manikhona ithi ngenze kanje. Ngoba ngiyabona namhlanje abazalwane abaningi asinabo bazalwane. Abantu abanenamba yami kube bayashare la, angazi baphi namhlanje. Cela ukwenza kanjena. Siyokhonza bazalwane, asikuyofundisa abantu izilimi kuleyo ndawo. Siyokhonza nje uNkulunkulu. Abanembuzo abafuna ukwazi ukuthi sikuphi, nansi inamba yami, ngicela nje i-screenshot. Uyi-screenshot ubuse uyayidelete amase uyisevile, ungaze uxabane no-husband wakhe ekhaya, uxabane nomyeni wakhe athi ubanike le ndoda. Yabona ke lento yabefundisi benu, sekugcwala befundisi benu la efonini yami. Siyanithanda kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. We are building the body of Christ. Sakha umzimba, ayibandla, ayisonto. Ukujoin WhatsApp group akajoin isonto, noma akajoin isonto, ngisho njalo nje bazalwane, awujoinanga isonto. Kwakhiwa umzimba kaKristu ukuze ungene wazane nombuso kaNkulunkulu. Sake sakhuluma ngelilanga sithi Lord teach us how to pray. Abantu abaningi mabekhuleka, nansi number nje bafowethu, cela ni scroll niya phezulu or nimalekelele abanye abazalwane, tamane nibhala uma khona ufuna uku-add ke groupini, tamane nibhala le number lapha phansi, nibhale nje la ku comment section bazolekelela. Ngithi mina ilizwi laNkulunkulu uma ubheka abafundi bethi Lord teach us how to pray, uthi uJesu Kristu anothi manithandaza nithi baba wethu osezulwini. Yayizwa leyo nto, baba wethu okuphi osezulwini. But namhlanje thina sithi umoya ongcwele akekho ezulwini, ulakithi. But there are people abasawenza lowo mkhuleko. So maningi ama teachings akhona bazalwane, ziningi izifundo ezikhona okufuneka sizenze, but ngenxa yesikhathi yabona makuyisande ngeke sizibe nalesikhathi enginaso la. But during the week sokwazi ukuba nesikhathi sokwenza isifundo from Genesis siyophuma kuSambulo ukuthi ubani uNkulunkulu. So sizokwenza lezo inkonzo lezo bazalwane ku WhatsApp group lo esizocreate egameni lika Jesu, because ngiyawubona lo munye sinayo uzothi umunye awu ikhona nje igroup esinayo bazalwane. Inenkinga le group bazalwane. Angifuni mina abantu abanamasonto, angifuni abantu basesontweni, bayahlupha abantu besonto ngoba bafuna uhamba ngesystem yasesontweni. Athi umuntu mayefika kwi-group athola ukuthi izinto azenzeki ngalendlela esontweni lakhe la ezenzeka ngayo, aqale adala i-disorder, aqala athule, aqala angakhomenti, kodwa ukhona egroupini usiyalalela nje uqubile nje phela. Angifuni leyo nto bazalwane. Ngifuna abantu abazofuna ukuleleka ngokukhula. Uyidecide wena uyafuna ukujoina ukuzokhonza, hayi ukujoin isonto. Uyidecide wena uyafuna ukuzokhonza nathi noma uthandi. Uma uright la uhleli khona uqhubeke, okubalekile ukuthi iba umntwana kaNkulunkulu. Amen. So uyaqhubeka ke uverse 4. Bekani nizilela ukulwa nokuphikisana nenqindi yomubi. Amen. Bekani nizilela ukulwa nokuphikisana nenqindi yomubi egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen.
So ukuzila ukudla usuka ulwa izimpi za spiritual. Ngenzeka nje namhlanje uvukile ekseni igama lakho selibhaliwe encwadi zokufa. Because if ungakholwa bazalwane uSathane engakwenza umhlatshelo wakhe noma ngabe yinini, amadimoni aphuza igazi, amadimoni aphila ngegazi. Uma wena ungawahlabeli uma ungahlabi njengoba behlaba abantu abakhonza amadlozi, behlaba imbuzi, behlaba inkukhu, basuka befida amadimoni ukuze bangafi bona, ngoba mhlazane bastopha ukwenza lezo zinto bayofa. So kumele balokho behlaba inkukhu, bahlaba imbuzi kuze izangoma zithi umkhulu uthe ulambile, bachitha igazi lenkomo ukuze kusurvive bona. Kufuneka kufilwane, amadimoni aphuze afuna igazi. So wena njengoba ungahlabi, njengoba ungenzi lutho nje, azoyibulalela wena aliphuze igazi. So umusindiswa ke bazalwane, umusindiswa awusali physically, awusali ngosawuti, awusali ngamanzi, awusali ngamanzi olwandle, awusali ngeziphakupaku sithizeni, awusali ngeintambo ezibomvu, awusali ngamakhandlela. Ulwa ngezwi ngegama lika Jesu. Umukhuleka egameni lika Jesu, ukhuluma ngezwi likaNkulunkulu, uapply izwi likaNkulunkulu empilweni yakho. Linamandla okudemolisha yonke imibuso kaSathane, ngoba izwi likaNkulunkulu lilodwa limbathiswa amandla kaNkulunkulu, alihambi lodwa izwi likaNkulunkulu. Leli iBhayibheli engiliphethe noma ungaliqamela mawulala, izilongo ungasindisiwe aliyukusebenzela. Leli iBhayibheli engiliphethe noma ungalifaka ku dashboard yemoto yakho, mawungasindisiwa uzulu usebenza, ngoba nezinyanga ziyaliphatha lithi iBhayibheli abasemandulo imistake abayenza ukuthi sebelizwile izwi likaNkulunkulu abalihlanganisanga nokukholwa. That is why lingabasebenzelanga. uNkulunkulu osinikeza ukukholwa, uNkulunkulu osinikeza ifaith, uNkulunkulu osinikeza ukumethemba ukuze likhulumile izwi kune faith hini behind. Bekani-ke nizilela ukulwa nokuphikisana nenqindi yomubi, abeseqhubeka ukuzila ukudla okuyikho, aqhubeke nakho athi ukwabela abampofu ngempahla yakho. Amen. Yikwabela abampofu ngempahla. Mawubona umuntu engembethe ukhumula ibhantshi lakho umbathisi, mawubona umuntu engenasicathulo ukhumula isicathulo sakho leso sithandayo lesenhliziyo yakho umnikeze engekho amakhamera, ungashuthiwe. Uma ubona umuntu elambile umphakele, umnikeze. Bangaki sewulokho wasindiswa wena okobaphakela? Abazalwane bahambe bakhathale. Sike saye senze lezi inkonzo last year na last year nangaphambilini, abazalwane besilekelela bethi inceke yenkosi nanku umnikelo enzani feeding. Bayakhathala abazalwane ngoba benza into bangayinikezwanga uNkulunkulu. Inkonzo kufuneka isuke kuwe, mayiqale mayithi uNkulunkulu ngenisana kweshumi endlini yami kuze kube nokudla. Fuze ngabe emasontweni izintandane ziyasizakala njengoba nikhiphe kweshumi nje, niyayisiza yini intandane? Njengoba nikhiphe kweshumi nje niyabasiza abantu kuyimanje khona ivideo ekuyangithinta emavikini adlule ethi umuntu ethi lona angazi ubani lode ekhuluma ethi abaka uMohammed amandiya laba bamaroga amade, njengoba nansi nifaka amaloga amade nje namaduka amade namandiya vele laba bomdaba sendiya abalenkolo kaAllah bayakwazi ukukhipha kuphuma odokotela bayosiza abantu baseMalawi abaxoshiwe emphakathini. Kuphume abantu bayosiza bayophakela abantu emgwaqweni ababenkolo kaAllah, but ama-Christians afail ukuyenza leyo nto. Bapha abazalwane bebonakala ezitradeni, hayi abekho, basembhikishweni bakumasheni mashi nabo bethi bayakholwa. Abazalwane abasindisiwe bayingxenye yemasheni mashi yokuxosha abantu bokufika, ngenxa ukuthi yini eyenza umzalwane exosha abantu bokufika, ingoba akazi ukuthi umhlaba ungokabani, wazi ukuthi umhlaba ungakaRamaphosa. Akanawo umhlaba uRamaphosa, naye ngavuka efile njengoba bonke abantu. Akekho umuntu onomhlaba lapha mawuye eNatali abantu babanjwe lento ukuthi umhlaba ungwesilo. Akosilo sinomhlaba. Phela mina ngina-certificate sokushumayela, khuluma noma ngabe yini izwi likaNkulunkulu.
Asikho isilo esinomhlaba. Kuhamba abantu besuka kaShembe bayokhothama kulo bhuti lo kulofana lo okuthiwa uyisilo. Akunayo enye inkosi mina ngikhothama kuyo bazalwane. Eyami inkosi uJesu Kristu kuphela. Ayikho enye inkosi engiyobuye ngikhothame kuyo. Le nkosi is long umuntu engazi noma athi uyazana noNkulunkulu beke ukuthi akekho umuntu okumele abe inkosi. Le system abaqhubeka nayo baqhubeka nesystem yayisezwini kaNkulunkulu kwakunamakhosi ayekhona ngawabala. Hayi lawa namhlanje akhohlakela dakwayo kuthiwe inkosi igada abantu beqeda kwenzana. Ikukhohlisana abaqhubayo lapha. They will die and go to hell nobukhosi babo ngoba abazali noNkulunkulu. That is why ngabesabi ngancane nokukhuluma nangabo. Abazali noNkulunkulu angeke ngisho mina ngamane ngixoshwe uma ngithiwa ngaphansi kwalowo muntu loyo. Ngamane ngixoshwe. Kunokuba ngikhothame kuye. No ngamane ngiboshwe babo abazalwana bazolimela ivangeli. Uma kume abekho abangaboshwa namhlanje njengoPaul no Sila bekho abangaboshwa beboshwe livangeli abekho noyedwa ongama nibhizi kuma marshal march ngicosha abantu bakaNkulunkulu. Mabe wamxosha umuntu wahamba wayofa ebulawa indlala igazi lakhe liyobuzwa kuwe konomxoshile umhlaba nokugcwala kwawo ungokaNkulunkulu. Awu amen. So umuzila ukudla bazalwane yinkonzo lezi ezibandla likaKristu okufuneka sizenze njoba siyoqala umsebenzi kaNkulunkulu. Akekho umuntu okufuneka agqushwe ngewheelbarrow ukuthi nikela kuze kwenze. Uma usemsebenzini uyabona unaso isikhathi thola umuntu ozokwenzela leyo nkonzo but nawe kufunda ukuzenzela. Njoba ngisho sayiqala nathi bahamba bakhathala abazalwane because babenza into eyijoka kubo. Sithi bazalwane if ubhizi ngikhona mina ukwenza leyo nkonzo sambe itradini sibheke kulabo brother abahlala emgwaqweni kunosisi abahlala emgwaqweni abanye akusibo bonke abaphumela emakhanga babethanda abanye baphuma ngezanto ezithile abanye bakhishwa imoya balambile. Thina umsebenzi wethu yikubanakekela without ukubabizela esontweni hayi ngoba sifuna beze esontweni but siyabanakekela senza inkonzo. uJesu wayengababizela esontweni wabanikeza izinko abanikeza ofishi hayi ngoba bafuna bemlandele wathi mase beqala bemlandele nxa izinkwa wabatshela wathi ningilandele ngoba ningilandela ningilandela ngenxa yendlala nilambile. But inkonzo yokupha inkonzo kufuneka siyenze without ukubuka ukuthi uzolala udlile without ukubuka ukuthi ngizothola isibusiso. Yenza leyo nkonzo. Amen. Alikho ibandla likaKristu bazalwane alikho asikho at all. Ube kuba ibandla likaKristu likaNkulunkulu belikhona besizohamba sithi abangaxoshwa abantu yes abahambe bolungisa amaphepha abo kodwa bangahlunyezwa abakwazi abantu kuyohlala emgwaqweni sinezindlu thina banekho zimvula badla khona labathola khona abazona bayadlula amabhayibheli baye enkonzweni. Loya muntu esimdlula la umfanekiso kaNkulunkulu njoba simdlula siye esontweni nje ayikho into esoyenza umdlalo. Kodwa mhlazana saba yibandla likaNkulunkulu sakwazi ukunakekela intandane uNkulunkulu uyibusisa South Africa uNkulunkulu uyibusisa iAfrica yonkana. Bandla likaNkulunkulu alikho gcwele ukusonta sibizana emasondweni sonke siyarecruitana asambele esontweni woza ngapha woza ngalana uzonikela wozokhipha kweshumi. Endaweni iprovince neprovince icounty necountry kufuneka ibe nebandla likaNkulunkulu eli-operate ngendlela efuna uNkulunkulu. Uma khona isayizi noma usomabhizinisi okhona esikhonza naye ofisa ukulekelela abantwana bakaNkulunkulu noma bangakhona noma bekholwa basizakale enkosini. But no. Number one asinabo odokotela ensindisweni abazokwazi ukusiza abantu free. Asinawo amaphoyisa asindisiwe. Asinayo umuntu oseparliament osindisiwe. Mawufuna ukubona ibandla kaNkulunkulu alikho li-exist asikenzi lutho kuma department la kumele ngabe khona kunabazalwane abazana bekho sibhizi la izwe uthandizwe kuyisono yitho kumele ngabe separliament. But ngenxa ukuthi asikho united asikho into asiyona into eyodwa. My people perish because of lack of knowledge.
siyoba nini no president osindisiwe ozokwazi ukuqamula yonke lento eyenzakalayo ukuhushulwa kwezisa kunqamule imjovo ayikhiphe zonke lokungcola okukhona kuphela siyoba nini nalezo zinto siyophatha nini umhlaba lokugcwala kwawo ngokaNkulunkulu but ngeke siwuphathe umhlaba siyohlezi simsila ngoba sifuna ukholwa asifuni ukuba lento uNkulunkulu ayifuna ukuthi uNkulunkulu uma nikholwe yimi uma niyenza intando yami ngiyonenza nibe zinhloko noma ngiyonenza nibe ngaphezulu but when you are praying for izinto ezincane Nkosi ngicela umsebenzi ucela nini ukuba imanager ucela nini ukuba usomabhizinisi ucela nini ukuba umphathi wenkampani sifika nini la khona uba umphathi wenkampani yakho shuthi bazana asikwazi ukulekelelana thina sonke kuthenga inkomo umzana athenga inkomo noma athenga imbuzi noma athenga inkukhu eyodwa umzana aqale ibhizinisi yini edala singalekelelani asisilo ibandla likaNkulunkulu siyahlekana instead of helping one another siyahlekana sibukelana phansi uma umuntu engayigqokanga isudu efana nayami hayi akakholwa ngichome ngamasudi ngichome ngeimpahla ngichome ngemizi isystem kaSathane siyofa siyolahlwa siqhubeka nezwi lenkosi from verse 5 cela sifundele mamoya Isaiah 58 verse 5 verse 4 Isaiah 58 verse 4 yes Bekani nizilela ukulwa nokuphikisana yeah nokushaya ngenqindi yobubi yes anisazili namuhla ukuze nilizwakalise izwi anisazili namuhla ukuze nizwakalise izwi lwenu phela ukuzila ukudla kwenza icommunication yakho noNkulunkulu ibe strong kwenza ubudlelwano bakho nomoya ongcwele bube strong bube njani angazi bazabiza kanjani but kwenza ubudlelwano bakho nomoya ongcwele bube active because the only way noma the only thing eyenza uSathane abe nobudlelwano nawe yikuleka communication phakathi kwakho nomoya ongcwele so prayer and fasting helps you mhlawumbe ku8 o'clock noma ku7 mangaphazama kube ziningi izinto sokuyikhulumile ezimbi my brother kube baningi abantu sobashelile sisi kube baningi abantu sobaqoyimile beza ku-inbox yakho bezokushela la ku-TikTok na ku-Facebook but ngokumhlalela uNkulunkulu uyaphepha ezintweni eziwugibe empilweni yakho kwangibulala kwangilimaza mina ukuba sebandleni noma ukuba sesontweni kwami kwangilimaza kakhulu because ibandla likaNkulunkulu abefundisi funeka bashumayele ekseni bashumayele ebili bashumayele ntambama benza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa esontweni umfundisi wakho makuyisondo nje ngilibona kanjani isonto bazalwane ulibona ngokuthi umfundisi umbona ngesonto nje kuphela ivoice yakhe uyizwa ngesonto during the week awumazi ubusy kodwa mamlambo busy uzonibona Sunday seqedini nomamlambo wakhe but ukuba inceka kaNkulunkulu kumele abazali sibagayide from 6 ekseni 12 emini 6 ntambama kube yizwi kaNkulunkulu after izwi kaNkulunkulu kube isifundo after isifundo baze bakwazi ukuyimela but esontweni abenendaba nawe wabhabhadizwa nje bathi sibonele wathi sewusindisiwe nje bathi hamba uyosibonela kanti umuntu uyakhiwa afundiswe ukukhonza ukuthi kuyini ukukhonza uNkulunkulu ufuna simkhonze lithi iBhayibheli lami ku-Exodus uthi uNkulunkulu dedela abantwana bami bahambe bangikhonze akakhonzwa ngesonto uNkulunkulu kepha ukhonzwa every day Monday to Friday second and seconds sonke isikhathi ufuna kumkhonza uNkulunkulu ngakho konke kwakho amen but wena efonini yakho nomculo wezwi nomaskandi namapiano une hip hop nako konke at the same time you are thinking ukuthi uzoba strong spiritual never kuyacounta ukuthi udla ini ngengqondo yakho udla ini ngeindlebe ngoba indlebe zakho ziyadla if you are listening to music lize mina ngifuna uqhamba ngabazalwane mbuye ngithi mina uNkulunkulu ufike kimi ngoba yeni yaphupha kulezi zinto eziniphuphisayo
athi umuntu uNkulunkulu ngithathile wayongibonisa secular music ongamela abazali nonsense yonke leyo nto. Yisifundo nje sikliye singadingi ukuthi ngize ngithathe uNkulunkulu ayongibonisa ukuthi umculo wezwe ungcolile, umaskanda ukwazi ukukhulisa, ihip hop ayikwazi ukukhulisa, amapiano usindisiwe akakwazi azokudrive to esonweni. Uma ufuna ukudakwa lalela umaskanda, uma ufuna ukudakwa, ufuna ukuphila ubuzwe lalela lemculo yezwe izokudrive. Umculo nomculo uyakudrive to a certain things. Noma to do the certain things. Uyithola sewudla isono, uyithola sewujola, uthola sune-anger, uthola sunolaka. It's because of izinto oyibukayo, it's because of izinto oyilalela kwi-television yakho. Ubukani ngamehlo akho? Amehlo akho mayebuka each and every day ayarekhoda izinto oyibukayo. That is why ngikhuleka ngicela abazalwane ukuthi ake sibe nawo lo WhatsApp group la sizokhonza khona ngezwi. Uma uzwa unencwadi ngo-12 o'clock, please share with us. Uma uzwa unezwi likaNkulunkulu onalo ngo-12 o'clock ebusuku, please share with us. Hayi le group yakho leyo kuya esontweni othi uma kwewashela izwi kuthuleke ukuthi ukuthi cwaka. Kungathi ufaka inhlamba kanti ufaka isu. Yini edala kulokho abantu babanjwe isystem yokusonto ukuthi kukhonzwa ngesonto during the week ungasixhaki sibhizi nezinto zethu. Wasinikeza izwi Monday asiushaya amen, but ngesonto sishaya amen uqhuma iroof. Msensisi kwabangenayo abafuna ukujoin WhatsApp group bazala abangenayo ama group ngicela ukuyisho leyo nto. Abangenayo ama group abangena lisonto because siba nenkinga ngizokuremove ngempela mina ku WhatsApp group. Uma sengibonise ukupush agenda yeso asipush agenda labazalwane. Sizolekelela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bakwazi ukukhula spiritually. I want to grow spiritually. Ngifuna ukukhula ngikwazi ukuyimela, ngikwazi ukuziphimbo likaNkulunkulu ikhuluma nami. Udinga abazalwane enizobambisana. But kungcina kungena isitha sixabanisa abazalwane uma kunento kaNkulunkulu noma kunento ezosiza abazalwane. Ngenxa ukuthi namhlanje nami ku live, kusasa komunye live, kusasa uyaphuma uya komunye live. Hlala endaweni eyodwa obonayo ukuthi la yindawo eright. Uma ubona ukuthi futhi akuyona indawo eright, unelungelo lokuphuma kulo live. Uma ubona isifundo engisenzayo siso, unelungelo lokuphuma kunokuthi udala iconfusion, udala ulokuthuka inhlamba uthi nje ayikho into abayikhona. Phuma ngokuthula uye la obona khona ukuthi bakufundisa into eright. Lana sizolanda abantu abasha abathi ngiyahluleka esonweni, ngaphunyula kanjani einkanukweni ezasingibambile, ngikholwa ngisindisiwe. Ngizwe ngibe nalento yokufuna ukushela. Khumbula abazali siphuma ezweni la khona izinsizwa ukuthi intombi ayidlulwa. Mase sifika kuNkulunkulu sithema sikhuluma nenceba enkosi sathi webazalwane amanzi awamshintsha umuntu. Ngicela ukuyiphinda, ibaptism yamanzi ayimshintsha umuntu. Into eguqula umuntu yizwi likaNkulunkulu. Noma ungaya kwi-swimming pool, noma ungaya kumanzi emanzini agobhoza phansi afuna amaphaphu phansi ubhabhadizwe ngeke uzuguquke. Sasibhabhadiyo thina emasontweni bhabhadizwe every year, every month. Kuthi uyohlambululwa, uyohlanzwa, ubuye ufana uthi mawuqeda ukubhabhadizwa inkanuko zivuka, isono sivuke sibe ngenyawo. Into esiza umuntu yikubhabhadizwa ngomoya ongcwele nokudla izwi. Into esiza umuntu. Amen. Asiqhubeke. Verse 5. Yes. Ikhona lokhu kuzile ngikukhethileyo yini? It's a question. It's a question. Yikhona yini lokhu kuzila engikukhethileyo? Hayi ngihluthwa siyinkanuka ngazi zophunyulwa kanjani. Prayer and fasting with the right people. With the people of God. Nebandla likaNkulunkulu likulekelela uzosizakala. Mina ngangingedwa ke bazalwane uNkulunkulu engilekelela. Mhlawumbe ngeke kube naleyo nhlanhla leyo. Ngangingedwa. Kube kade ngafa kube ngizange ngiqhubeke noma kube uNkulunkulu akazange angilekelele, wangilekelela. That is why I'm here to help you. Kuyaphumeka esonweni ngisindisiwe ngibhabhadizwe egameni kaJesu, ngiyamsebenzela uNkulunkulu, but isono silokho siyangilandela. uFaro uyalandela, iGibhithe liyalandela, alistopi ukukulandela. But nansi into ezokusiza, nansi akusisi isono ukuthi umzimba wakho uyareact. Akusiso isono makhono. Ngoba nasengicabanga ukuthi yonke into eyisono manje uma ususindisiwe ufuna ube isidumbu.
esingenamizwa ongenyakazi uma sewumdala uma sewufike kwi-age yokuthi mhlambe sekufune ugane sekufuna umakoti ngenxa ukuthi siphuma kuphi ezweni elenza izinto zafika isikhathi singakashayi kwafika lento ukuthi sikumele ulale kanti isikhathi sikasha kwalimala izinto eziningi mase sibuyele enkosini kufuneka sibalekele labazalwane sikhiphe lezi zinto ezangena one by one moya wenkanuko umoya ukuthi mawuyindoda wena udlula skate uyashela nje umoya loyo bazalwane ongakushiyi ngoba sewubhabhadisiwe ayakulandela amademoni ngaze ngathi mangifundisa lilanga ngenza isekele ngathi umzalwane uphakathi kwalesekele aphakathi kwayo uma biyelo umthandazo once waqala wabonaka izwe kuyavuleka kuvuleka izintuba zokuthi kungene ini izitha noma kungene lemimoya izoqhubeka ioperate kuyi uyakhonza nje le nkonzweni ubhizi ubuko sister muhle ke lo ngathi ngagana ngashita wrong nonkosikazi wami mhlambe kube ngangistelo sekuvulekeni kuvuleka izintuba kulesekele aphakathi kwayo but uma umhlalelo uNkulunkulu ngama prayer ngama fasting ngezwi lakhe uhle nabantu abadle izwi ziyavaleka lezi imbobo sokuthi kungena isitha sizocorrupta impilo yakho ukuzila ukudla okuyikho yes funda Sofana nosuku lokuba umuntu awuhlupha umphefumulo wakhe yes ukuthi umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga endlale indwangu yamasaka nomlotha phansi kwakhe na lokhu kambe ungakubiza ngokuthi ukuzila uyezwa man ngicela sihlele sibuyele emuva sizi question ethini ikhona lokhu kuzile engikukhethileyo ngithemina zimbili indlela zokuzila ukudla kunendlela yamademoni esithola noma indlela yezwe eyayikade yenzeka before yokuthi umuntu umbatha ingubo yamasaka umuntu uyadabukisa umuntu ukhulumela phansi ume kwi-fasting akafonelwa ume kwi-fasting ayikho into ayenza endlini uthi nje ngikwi-fasting baba sekhaya noma kumyeni wakhe athi ngikwi-fasting ngicela ngibalekele abazalwane akade bekhona banenamba ngicela nibalekelela kuma comment athi umuntu ngekwi-fasting akusiyona i-fasting ukuzila ukudla okuyikho number 1 abe seyabuza uNkulunkulu athi yikhona yilokhu ukuzila engikukhethileyo ukuthi umuntu ambathe ingubo yamasaka hayi uyidinga ingubo yamasaka awudingi ingubo yamasaka awudingi ukudabukisa uma kwi-fasting sabonga kakhulu bangcwele awudingi ukuthi udabukise uma ukwi-fasting into idingayo uma ukwi-fasting into eyodwa ukuthi zila ngenkululeko iba free ma we fasting noma ukubuka ukudla uzuthi ngihalela kunendaba nako kukhona but lento ingaphakathi kimi inkonzo elangaphakathi kimi ethi mangizila ukudla kwenziwani ke ma we fasting awuvalela ukudla efridge awuvalela ukudla emakhabethini yakho uhambe uyothenga oKFC ubabeke uthi ngizokubona ntamba mangiphuma nje enkonzweni ngizokubona nokudla mangiphuma nje enkonzweni ngifuna iKFC mangiphuma nje enkonzweni ngifuna ubeke ukudla kube inqwaba no esontweni masifundisa ifasting leli labalanga wathi umfundisi sizofasta kwi-Monday soqala ifasting Monday athi nje agijima uyothenga oKFC uthenge konke ukudla kwakho ukubekela udle konke same time hey that's a lie bazalwane ifasting mawuzo approacha u3 days fasting uyamlungiselela u3 days wakho wehlisa isikali sakho sokudla uma nje uzokwenza u3 days fasting uqala ngo1 day uma uzokwenza u1 day qala ngo-half day if ungakwazi ufast qala ngo-half a day uvuzile from 6 kuya ku12 ubone ukuthi uyaqualify yini and then the next day uyaqhubeka usuku lonke uma uya ku3 days awukwazi uvela ugcwalisise uya ku3 days uzohluleka awukwazi uma kuyiSunday soqala ifasting Monday Sunday noma ungangadla uyiphuzela itiye it's okay ngeke izikulimaza ngeke izigqilaze but uma uzolanda konke ukudla udla ngazuthi isigqila akusiyi fasting lokho bazalwane akusiyona impela akusiyi funda samba 6 yes akusikho lokhu kuzile ngikukhethileyo yini ukuthulula izibopho kwenze njani usiyayiveza uNkulunkulu ifasting right
my brother ngibophekile impilo yami ibophekile impilo yami ivalelekile ngisindisiwe kodwa kunezinto engakakhululeki kuzo nginama-anger issues nginekuthandizwe ngiyalithandizwe angazi ngizawuphuma kanjani mina ngiyawathanda amawivu mina ngiyakuthanda u-1 no-2 no-3 mina ngiyazithanda izinto mina ngiyawathanda amabhlungu ngumuntu wesifazane angazi ngizophuma kanjani ngiyafisa ukuphila ubungcwele but akuphumeki woza sondela nizilela ukuthi nithukulule izibopho uma ungena nje kwi-fasting uhlala kuNkulunkulu udlizwe automatic lezi zinto ziyanqundeka automatic lezi zinto ziyanqumeka amandla zonke izinto yonke imimoya ebekade ibambene nama generations cases izinto ezakhulunywa phezulu kwempilo yakho kwathi igama lakho la ugujelwa phansi igama lakho lavalelwe ebhodleleni ngeprayer and fasting amabhodlela ayaphuka uthi kwi-prayer and fasting kube kuyindonga ezavalwa kwakhelwa impilo yakho yavalelwa impilo yakho ku-prayer and fasting uhleli ungameshini lezo zinto uhleli njenge-prayer and fasting uNkulunkulu uyakulwela sizofika la masifundi ukuthukulula izibopho zobubi nokuqedisa imichilo yethu lithe izwi alishonga izwi uthi mawumenshina lezo zinto alithi izwi uma usho ukuthi inkosi ngicela ukuthulula izibopho inkosi ngicela ungenzele u1 no2 no3 but lithi izwi uma wenza inkonzo yokuzila okuyikho umuzila ukudla ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo awugcini ngokuzilambisa kuphela but uyaqhubeka wenza inkonzo yokunikela ngempahla yakho uma impahla ekhaya phuma uyibeke emgwaqweni unikeze abantu bahambe bayogqoka uma unokudla okubona ukuthi kuningi awusakudingi phuma unikeze omakhelwane ushare izinto nabantu wabelane nabantu ngempahla yakho manje njengoba kusha 12 o'clock thatha leyo lunch yakho athi uzoyidla uyinikeze umuntu ohleli phansi lapho ongena lunch ngalokho uyambona uNkulunkulu kuwe ungashongo lutho uthi ayidla mzalwane uNkulunkulu akubusise but nina ninikeza abantu ngoba nimabizela emasontweni ninikeza abantu izinto ngoba nifuna bezokhonza nani ukuzila ukudla okuyikho yikunakekela intandane yikwembathisa ngoba umuntu nje umbuka uyakholwa kakholwa umfanekiso kaNkulunkulu mawubona umuntu ubona uNkulunkulu noma yakholwa noma akakholwa ubona uNkulunkulu awukwazi ukubona umuntu edajukelwe engembethe umdlule nje kanjalo so if fasting isifundisa ukuba ukwenza intando kaNkulunkulu willingly not by force not ngokuphoqwa not ngokucindezelwa but willingly amen fundi ukukhulula abacindezelweyo ngabe ucindezelwa amavideo eporn ngabe ucindezelwa ama-masturbation uyayithokozisa unama-toys endlini yakho usindisiwe le moya ayiphumi ikucindezelekile ukukhululwa abacindezelweyo ngokuzila ukudla okuyikho uthi mawungena uday 1 day 2 uze umoya wakho sewukhululekileyo uze umoya wakho sawusasindwa usukhona umehluko khona into ehlileyo emahlombe uNkulunkulu wenza inkonzo spiritual ungayiboni physical ngoba nawe ungena inkonzo spiritually not physical ngisindisiwe kodwa nginenkinga yokuyithokoza mina ekamereni lami umzimba wakho ufune ku-react ngaleyo ndlela but isono noma isitha masibona ukuthi umzimba wakho ufuna upartner umzimba wakho unesizungu uya alethe okwakhe alethe imoya yamadimoni izohlala phezu kwakho kube yona operate wena akusiyinkinga nje leyo nto uma nje wamukela ivangeli right bazalwane indalo nje kaNkulunkulu ukuthi indoda ufune kube nonkosikazi owesifazane ufuna kabe nemizwa kuze ubona ngathi uyaphila waya kudokotela udokotela afika kuhlola athola ukuthi khona amaphathi omzimba wakho angasebenzi noma angafunction ngendlela right shuthi wena uphili wena khona inkingo nayo khona inkingo lithi iBhayibheli lami uAdam waba nesizungu uNkulunkulu wabona ukuthi uAdam unesizungu wamenzela umsizo njengaye ngoba wayenjani wayenesizungu ngeke umuntu omusha uthi wena hayi sengisindisiwe nje angisathi into athini mina ngiyifuni nje into ethi ndoda you are lying uzokhathala lo vangeli uma sewufika esigabeni sokuthi kumele uthole umyeni kumele umtholile umyeni hayi ngenxa yenkanuko kodwa ngenxa kwesidingo somzimba wakho ngenxa yesidingo sempilo yakho
phela umshado bazana ashadele phela ukhonza nokusihambe sikhoma sithi namakhosikazi ngishadile nginonkosikazi. No, there is a life ngale kokukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu asinikeze yona engasisi isono. Oh my God, ngeke ngikhulume lento ngithi sex is not a sin, but isono yikwenza sex without uNkulunkulu, without ukunikezwa uNkulunkulu iorder yasezulwini. Ukwenza inkonzo yasekameni amazana uNkulunkulu ekhona evumile uNkulunkulu wadala lezo zinto akusisi isono. Iyakhulekela leyo nkonzo manje izoyenza mshadile. Akuyona abantu abangashadi manje izoyenza enkonzweni iyakhuleka ukuze ngoba usana uyakwazi ukovertake. Nithi nisindisiwe njalo but nivukele ziyinkanuko enxa amadimoni efuna nenza imkhuba nenza ukungcola. Nithi masenenze leyo nkonzo le nibe nokuzisola. Do you know usana uyakwazi ukufaka ingane zakhe nizala ingane kaSathane ewumoya kaSathane uphefumulo umoya kaSathane kubazalwane nihambe niyokwenza inkonzo ningakhuleki. That is why kumele sikhuleke abazalwane masokwenza inkonzo ukuSathane angatake over afake imbewu erongi esibelethweni. Uthi mase umthula umntwana omunye uyaqala uyashintsha akade umfana aqale shintsha abe intombazane. Indaba kufaka umoya orongi esibelethweni somuntu osindisiwe. Uma kuzalwa ingane econfused loyo moya akusiyo umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu awukaze waba confused esibelethweni somuntu osifazana. Awukaze kwenzeke kuzalwa ingane entombazane maqeda iguquka ibe umfana kanti umoya kaNkulunkulu. Akwenzeki. Izalwa ingane ithi mayiqeda kufika emhlabeni kubonakala izimpawu zendelelo. Akusiyo umoya kaNkulunkulu loyo. Ibonakala ingane idelela, ibonakala ingane ifuna umandala incane na 5 years but ingqondo yase igijime yabandala. Is because of umoya sewungcolisiwe kwangena umoya omdaka entweni kaNkulunkulu. Awu amen. So khuluma ngalila ngasiqhubeke. Fundi sizoya kuJohana kuMatthew chapter 4 verse 7. Yes. Akusikho ukwabela abalambileyo. Akusikho ukwabela abalambileyo. Isinkwa sakho bengekho abazalwane lingekho isonto bengekho abefundisi. Akusikho bangako kubabele. Bangaka. Wena unesibindi sokudla nje emphakathini udle noma usebhasini uyemakhaya or uphakathi kwabantu udle nje uwedwa udle isibindi esingaka. Umzalwana akadli ngisho eTexini. Uma uzodla eTexini ufuna ukushayela nabo bonke abantu ohleli nabo. Awukwazi ukuthi eTexini udle nje ubonakala usike iapula udle isibindi esingaka ukholwa. Because uma unenhloso ukuthi uzongena eTexini ufike ngidle ufuna uhambe nama-apula awu-15. Bonke abantu abakuleli tekisi ubanikeze bonke inkonzo sukuyenza kodwa wayibona ukwazi uku-enjoy ukudla bakubuka abantu khona umuntu olambile. Ahlukumezwe uwe ngokudla okuphethe. Ube nesibindi sokuyikhipha iKFC yakho uyidle phambi komuntu ongakholwa akubuka kodwa qeda umnikeze ivangeli uzokholwa. Angiyabuza nje bazalwane. Udlile wadla kudla kwakho konke wadla chicken licken bakho waqeda maqesa umvulela iBhayibheli uzokholwa na? Never call. But okokuqala uqala umnikeze uma ubona umama nawe uhleli naye sithi nelodwa noma nisheri sithi umbathise ingubo. Uthi haya simbathe makhelwane ungagodoli ngikhona. Uma ubona ukuthi akanako akakuphethe futhi awulindi ukuze umuntu uphethe ukudla umnikeza lokho nakho inkonzo sukuyenza. Kodwa nxa kusenabazana nabanikeza inkonzo eyodwa. Inkonzo yokushumayela nje kuphela eyobuntu ayikho. Funda nokuyisa abampofu nemihambima ekhaya lakho. Bangaki abaye bangenisa ivakashi emakhaya abo. Kwakho nje akuvakashwa nje kwakho akuvakashwa. Une serious face. Une smile makuyisonto. Userious kabi phakathi neviki nje awukhulumiseki angeni bantu kwakho. uNkulunkulu asilekelele bazalwane. Noma abantu bengasilimaza kangakanani, let's carry on loving them. Let us love abantu no matter besehlukumeze kangakanani, no matter benzeni lebhlungu kangaka kuwe.
because uSathane mayebona unenhliziyo enhle into akayenzayo ikwenza abantu bakudisappoint uthi ubathanda abantu bakudisappoint wena qhubeka ubathande noma bekuphoxa noma bengakuthandi bona noma bengazi kahle noma bekukhuluma kambi wena qhubeka nenkonzo yokubathanda baze bayibuza ukuthi lona ngoba bengimhleba lona ngoba bengikhuluma kabi kangaye kangaka yini emenza ngithande hayi ngenza inkonzo mina iyasihlula ke leyo nkonzo bazalwane ngoba simhlalela umoya ongcwele qhubeka nokwenza inkonzo umthanda umuntu engasathandeki azayibuze naye ukuthi yini yenza lo muntu angikhonze kangaka ngibe ngimenza into ebuhlungu kangaka omunye ufika umsize empilweni yakho umnikeze izinto noma mhlawumbe umnikeze into ethile noma ngabe imali uyamnikeza imali ukuthi akushintshe impilo yakhe ajika kuzonde wenze njani ngiyaqhubeka ngimthande ngiqhubeke ngikhulumisane naye umnikeze nje into encane mhlawumbe umnikeze 5 angaphinda baningi benze lezo zinto umuntu ufika umnikeze 5 ajika kusona ajika ngasakhulumisi kwenze njani uSathane osengene kuye ofuna wena ustophe lenkonzo yenzayo never umuntu umfaka emsebenzini aqeda agxose wena emsebenzini wena umfaka emsebenzini kuxoshwe wena emsebenzini ngufakazi 2013 2012 ngafaka amadrathizeni emsebenzini abaningi kabi emsebenzini ngaxoshwa mina emsebenzini ngathi ngithi manje phela ngikhulumeleni phela nami ngibuye uzosebenza bahluleka because akuyona inkonzo yabo mina ngenze yami inkonzo ukuthi ngibafaka emsebenzini ukuthi ngixoshiwe mina kumele ngizonde but wena uyamzonda umuntu oxoxa emsebenzini omunye afika ukukhulume kabi uyathestwa ukuthi uyakhonza ngempela yini noma uya-etha funda sofana khona verse nokwembesa uhambaze lapho yes lapho umbonayo nokungazisithezi kwaba inyama yakho lethi izwi lenkosi ongawondla umndeni wakho uqale kusiwe le fish insindiso yini bazalwane le ethi ngoba sewuyakhona ungasabondla abazali bakho abazali bayahlupheka but ubhizi wondlana nabefundisi umzali wakho akawazi u10% wakho but esonto uyawukhipha you are a liar umndeni wakho uyahlupha uyambona kanjani uNkulunkulu umndeni wakho ubhizi wena nabefundisi ubhizi wahla ngithe mina le ntombazane ebhizi etrendayo ethi sindisiwe akusile ivangeli lebazalwane ivangeli lixoshi kwabakini ivangeli lixoshi ekhaya uyohlala ezikhotheni nezigebengu akusile ivangeli kwezizonda abantu abazali bakho awubazondi uyabathanda uyaqhubeka ubenze lokuhle ubunakho ungenakho awunakho kodwa mawunawo amandla kubenzela qhubeka ubakhela imizi qhubeka ubenzela izinto bengakholwa benjalo awukwazi ukugijima uthi uthanda uNkulunkulu wesaba uNkulunkulu abazali bakho abakuzele bakulethe emhlabeni ngobakhonzi ungabahloniphi isystem noma ibandla isatanism leni ijoyinile enenza nizoda abazali beni babiza ngabathakathi akuthakathi bona kunomoya uma ukuthi uyathakatha kunomoya omsebenzisayo khuleka asizakale mutshele ngevangeli ungambalekeli ivangeli likususe ekhaya ivangeli likubalekisa ngoba inyama yakho nishiya umsebenzi namhlanje ni resign emsebenzini nithi nisindisiwe anikasindiswa nini nisazoyeka lento eniyenzi niyophuma niyokhathala ilo jonga niliphethe uNkulunkulu oshoyo kwabathize ukuthi wena yeka umsebenzi uhambe uyongise hayi bonke abantu uyeka uyapha umsebenzi uyeka umsebenzi baqeda ufuna imali ufuna ukudliwa ufuna ulala udlila uzodlani uyeka umsebenzi hayi izinto zezo into kasana yini izinto zezo bazalwane yizi masikhuluma ngezo sikhuluma ngani umhlaba wonke lo ubonayo lemsebenzi nako konke nemfula kungokaNkulunkulu akanalutho uSathane unikezwa nguwe asifunde sidlulela sekuJohn 4 uMatthew 4 funda khona ukukhanya kwakho kuyangiqhamuka uma sewenze zonke lezi inkonzo khona ukukhanya kwakho kuyawuqhamuka njengokusa amen
awuzilela ukuthi kukhanye empilweni yakho, awuyi kuNkulunkulu ngoba ufuna izinto eziphathekayo, but ngokuzila ukudla nangokwenza inkonzo, unakekela abahluphekile, umbathisa abangembethe, unakekela abalambile, ungenisa ihambe ekhaya lakho, ube nothando, ukuyifasting. Uba meme ubaphekela ukudla ama7 dilane yini ama7 colors, ubaphekela ubadishele badle, wena ukuyifasting. Uhlale nje ethi inkosi nangu mina, uNkulunkulu ubona uNkulunkulu akulwela. I-fasting right, indlela right ye-fasting, ukuzila ukudla oku-right phambi kobuso bukaNkulunkulu. Funda sizohamba. Nokukhuluka kwakho kuyakuvela masinyane, nokusiza nokusindiswa kwakho ekuguleni okukho kuyawuvela masinyane ngoba wenza inkonzo. Bazalwane, mhlambe ngiyagula sengikhulekile akwenzeki lutho. Prayer and fasting. Kunamadimoni asigulisayo, angathi atobhala kunohlobo lwamadimoni olungaphumi ngokukhuleka kuphela, but ludinga ifasting, because ifasting ibulala inyama. Ifasting ibulala izifo ezingaphakathi enyameni yakho. Amen. Yes, fasting and prayer. Awuzili ukudla ubuseyahlala. Yini prayer? What is a prayer? Ukhuleka uthini mawukhuleka? Uthini mawukhuleka? Awuthemelezi. What is a prayer? Bantu abaningi abazi ukuthi prayer yini. That is why ngigijima sengigcina sengikhuluma ngeilimi zamanga. Because anazi ukuthandaza yini. Umthandazo nangendumiso uyathandaza. Mawuvuka nje kuseni uthi ngizomethemba njalo, ngovuya yazi indlela uzongihola ngeso, angisekeli impela ezulwini ngolanda, ngibonge phakade wangethula umthwalo, wangishiya neculo. Hallelujah. Umkhuleko wona lo uyawuzwa uwodwa uthi ngizomethemba kungathembeki, athi ungishiye neculo wangethula umthwalo. That's a prayer. Hallelujah. Uvuke kuseni uthi siyabonga su Jesu ukulondolozwa kamnandi uhlala kuwe, okumnandi kunokuphila okupha. Hallelujah. Uvuka kuseni usho lo mhlabelela indumiso. That's a prayer, bazalwane. Awukwazi ukuthemeleza ikhuluma ngelimi, ukuthemeleza ikumphoqa uNkulunkulu, ikumdimanda uNkulunkulu. That's a wrong prayer. Vuka kuseni baba ngiyabonga. Bonga ungasebenzi, ubonga ugula, ubonga izimo iphambana na, kodwa uzwakala ubonga. That's a prayer. Lord, teach us how to pray. Paul noSila bevalelwe entolongweni, abazange bakhulekela ukuthi iminyango ivuleke, abazange bakhulekela ukuthi icapha ngegama likaJesu kuyavuleka, ngegama likaJesu siyaphuma. No, badumisa uNkulunkulu, bathi noma sisejele we will worship him, noma siboshiwe sishayiwe we will worship him. Bathi wena mawungaboshwa wewe angena ama-fasting ungonda, ungaphela nya, bangathiwa uboshiwe nje wena. Bazalwane cela ningikhulekele Nkosi yami, ngiboshiwe ngibazalwane ngicela this and that. No, bakhuleka bakhonza uNkulunkulu bengaphakathi ngoba banento ethi noma siboshiwe kodwa uNkulunkulu ngeke siyeke ukumkhonza. Asimkhonzi ngoba singaphandle, simkhonza nanoma singaphakathi ngoba uNkulunkulu okhonzwa ndawo zonke. Enhluphekweni yakho mkhonzi uNkulunkulu, ngingasebenzi uNkulunkulu, ungabathola abantwana emshadweni uNkulunkulu, izimo iphambana nawe uNkulunkulu ufanele ukukhonzwa.
uyeke ungasayinaki lesi sithi singakalungi mase kufika isikhathi uzoyilungisa wena worship him nje kuphela egameni lika Jesu amen asivale asiyeke le uzoyifundela wedwa ekhaya ukuzila ukudla okuyikho asiye kuJohn noma kuMatthew chapter 4 sizwe ukuthi fasting iyenze njani bazalwane isiqalo nje bazalwane lesi sinaso esisenzayo kuneyinkonzo eziningi esizoziletha siyangicela nje bazalwane uma unawo WhatsApp ngayino ukuthi abantu abaningi banawo WhatsApp phuma kulama group akho yezo ngiyacela nje uma uzojoina le WhatsApp group esimemezela ngayo bazalwane noma esizokhonza kuyo phuma kulama group ayinqwaba awukuwo kule group ka WhatsApp into esiyoyenza yokwakha ibandla likaNkuluNkulu bazalwane hayi isonto abafuna ukukhonza kanye nathi sine kune conference ezoba khona eCape Town nge24 ka September izoba 3 days 4 days mangaphazama eCape Town uma ufuna ukuba ingxenye lo hambo please join us uma ufuna ukuyofundiseka ngokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani please join us kulezo inkonzo I promise you bazalwana I won't lie to you lapha khishwa amadimoni aginqa amadimoni kuvudliwa izwi likaNkulunkulu njoba linjalo awudinga ukhishwa kwamadimoni awudinga ukufa ukuduwisa phansi uginqa phansi udinga izwi likaNkulunkulu amen amen so sizokhonza during the week bazonilekelela kuma comment bazalwana abantu ngenamba so khonza during the week sicela abazalwana bazoba active Nkosi yami ngiyacela abantu abazoba active abantu abazokhomenta uphume kumanye ama group uphume ko live labo suku kubo phuma ko live nje uma attend live wabantu abashumayela indaba yebandla lika Kristu hayi amasonto hayi abantu abazothi phuma esontweni phuma kulelo sonto lela linaNkulunkulu lelo sonto woza kwelami isonto hayi asinalo isonto angikubizeli kimi njoba ujoin igroup nje awujoinanga sonto lami anginasonto ujoin inkonzo yesifundo la uzofundwa khona ukuthi ubani uKristu kunenge ngikhulume phakathi neviki ngikhuluma indaba ethi abantu bathi uKristu mthathu akekho mthathu uKristu bazalwane abantu abaningi abazi ukuthi iyini ibaptism kubaleke ngani ukubhaphathizwa ziningi inkonzo okumele siyifundise why kumele ngisindiswe wena unankinga nokusindiswa but inkinga ukuthi awazi ukuthi kungani kumele usindiswe yini insindiso ibaleke ngani insindiso siyabonga kakhulu egameni lika Jesu sisi ubani sisiduduzile silekelela ngamanamba siyabonga kakhulu egameni lika Jesu sicela usifundele mamoya Matthew chapter 4 from verse 1 uJesu ezile ukudla nansi inamba bazalwane ithathene ning inbox or inbox khona la ku TikTok I will add you on WhatsApp group Matthew chapter 4 uJesu Kristu uNkulunkulu wethu siyabonga kakhulu ningawafaka wena amanamba bazalwane thatha nje le yami phela ningawafaka wena amanamba sizonilekelela Matthew chapter 4 uJesu elingwa usathane wenza njani akazange rabandondoze rabandandaze rabasiyasiya rabayanda no wakhulumizwe be loaded with the word of God be loaded be rooted in the word of God be rooted in the word of God so ngiba rooted kanjani in the word of God you need people who will teach you no one will teach you the word of God bazalwane the Holy Spirit angeke azakwazi ukufundisa wena usasekulesimo kuso udinga someone physical to teach you or to help you grow spiritual so uzufinyelela kwiposition yokumuzwa wena umoya ongcwele ekhuluma nawe uyokumuzwa umoya ongcwele ethetha nawe udinga abantu physically abazokulekelela ukhule spiritual yes akazange rabandondoze bazalwane lento sizwa umuntu afike epulpiti rabasiyasiya nikhale ngoba niya actor labasiyasiya labayanda labatonatona labantanantana system amademon leyo nto leyo lethi zaNkulunkulu mayengekho zodolika lezo ilimi zakho thula shut up mayengekho nje zodolika ilimi zakho thula hamba ufunda lapha kulokhu zaneni ku 1 Corinthians chapter 11 chapter 12 njalo izwi loNkulunkulu lithi thula uma engekho nje uzokhuluma abantu baphuma nezilimi zabo le zamademoni babedla nazo isnef bephuza nazo bedakwa nazo babuye bazokhuluma ngazo bathi izilimi zaNkulunkulu ase lie wangizwa ngioperate ngezilimi zasezayo zazithini kwenye zasezayo Nkosi yami esontweni lami 1 2 4 1 cup of tea 1 what
athi usindisiwe umuntu ekhuluma ngelimi laseZayoni. Akwenzeki umuntu masesindisiwe, ziyaphela nya. uNkulunkulu akunikeza isiphiwo sakho, akunikeza sona kwabela sona ngamunye ukuze kukhonzwe ibandla likaNkulunkulu. Amen. Johan, Matthew chapter 4 sesiyavala bazalwane. Uma sewuzilile wakhula spiritual, ufika kule nkonzo eyenziwa uJesu la. Yokungathi mawulingwa, yokungathi mawubona into ethile uthandaza uvala amehlo babegameni lika Jesu nangu uSathane engilwisa. You speak the word of God because ugcwalisiwe ngamandla kaNkulunkulu. You are loaded ngezwi likaNkulunkulu. But mawuloaded, if your heart is loaded ngezwe, uyawuphuma ufike uyophuma ifiye. MawuSathane efike empilweni yakhe approach. Uma uSathane akwazi approach uJesu, who are you? But wenze njani uJesu ke? Asifunde lokho. Sibe sesiyavala. Wenze njani uJesu? Yes. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlala. Wavuma uJesu kwenzeke lenkonzo. Wayenamandla okunqaba, wayenamandla omxosha uSathane ngegama lika Jesu. Wayenamandla ukuthi angilapha ngeke ngibizwe uSathane mina. But wayokwenza inkonzo ethi ngezwi likaNkulunkulu linamandla okuphikisa nentando kaSathane. Uma ukhulekela umyeni unayo umyeni wakho Sathane unayo. Uma ukhulekela umsebenzi unayo umsebenzi wakho Sathane ongeke uphinde umkhonzi uNkulunkulu wazowuthola. So stop praying for things. Stop ukufuna izinto, funa ubuso bkaNkulunkulu and everything shall follow you. Athi David kumahubo, I will stay in the house of the Lord for the rest of my life. And goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Not me following things. Amen. But all goodness, kuhle nomusa kuyangilandela because of what? Ngihleli endlini kaJehova. Where are you today? Where are you today? Asifunde. Khona uJesu waholela ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Yes. Verse 2. Esezilile ukudla izinsuku. Ezingamashumi. After a prayer and fasting for 40 days and 40 nights. Uyabona ukuthi noma uzile ukudla isitha kuyenzeka sikulinge. Akusho ukuthi because of fasting amademoni ngeke se yila eza khona ngobuningi ke lapho. Mawuzile ukudla amademoni yila eza khona ngobuningi bawo kodwa dinga into eyodwa. Are you rooted now? Is uJesu ewumuntu esenyameni ehamba physical. Isu ukuthi uphendula uthini wena ungathini wena. Ake sibe honest nje. Nangu uSathane ekulinga. Nangu uyambona physical uyakulinga. Nangu umuntu wesifazane uthi lala nami. Nangu umuntu wesilisa ulanga emva kwakho uyakushela ukumise kabi uhambela inyanga ubiza igama lakho phansi naphezulu ufuna la. Uyabona isitha lesi. Because bazalwane, we need a spiritual ear and a spiritual eye as a people of God. Abantu bakaNkulunkulu banamhlanje sisindisiwe impela but we don't have a spiritual eye, ear and a spiritual eye. That is why isinto izimfishifisa izinto zifika namhlanje. Namba namukela yonke into eJesu Kristu inkosi niyayamukela yonke lemfishifisa niyayamukela nini. Nabona umuntu wesifazane umfundisi uyakholwa kuleyo nto le awuquestion because indlebe yakhe ivalekile amehlo akavaliwe awukwazi ukubona awukwazi ukuzwa ukuthi akwenzeka umuntu wesifazane abe umfundisi akwenzeka indoda ithi umfundisi kube yona yodwa eshumayelayo. Ngihleli kumabandla operate abantu besifazane aphethe abantu besifazane. Yes, unendoda lo mama lo but leli bandla liphethwe nguye. Indoda yakho uyibambe ngentamo ngekinopho kanje ubambe ngechain uyayicontrol kunezinto umyeni wakhe angakwazi ukuyikhuluma ngoba ibandla liphethwe lo Jezebel lo. Akekho umuntu wesifazane obizwe ukuzophatha ibandla. Wathi omunye mina ngihola befundisi. Kusho umuntu wesifazane umama ngihola befundisi ahlela amadoda athamela amlalela ahlela avula amehlo. Akwenzeki akekho umuntu wesifazane obizela inkonzo yokuzohola amadoda akekho.
akekho bazalwane. Umuntu wesifazane inkonzo ayibizelwe is to support umyeni wakhe, bavangele kanye naye, abe behind umyeni wakhe, akhulekele ibandla, not ukuphatha amadamela amadoda, adulusela amadoda. Bandla likaSathane mawufika kulo, fika amadoda ehlele bondeni kanje. Umama uyashumayela uhamba phambi kwamadoda lawadulusela lokugijima phambi kwawo amadoda. Ebandleni likaNkulunkulu uma kwenze kwesifazane efakaza noma eprofeti endlini kaNkulunkulu, akami phambi kwamadoda, abe front phambi kwamadoda kanje. Uma phambi kwabanye omama asho lento ayishoyo, afakaza lento ayishoyo, aqeda ahlale phansi, not ukuthi ashumayela agijime phambi kwamadoda, thina amadoda abamba amadoda amakhanda, amadoda amahlombe. Yibandla likaSathane, phuma kuleso sihogo usindiswe. Uthini uJesu? Funda sengiyahamba. Esazilile izinsuku ezingama40 yes, ubusuku obungama40 yes, wagcine walamba ya. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho ukuba lawa manje abe yizinkwa. Yes. Verse 4. Kepha waphendula wathi, kepha yazi ukuphendula mayisitha sikulinga. Ungathandazi, ungabaleke emthandazweni, phendula ngezwi. Uzawuphendula kanjani ngoba ulazi izwi wena? Awulazi izwi. Wena izwi ujwayele ukufundelwa wena uwedwa. Uma for example, uma benganga-mention ama-chapter ukuthi sifunda chapter bani, abaningi bebezoduka, confused, bebezoduka because you don't read the word of God. You need me to tell you what chapter I'm reading. If ngithi memeza ngezwe likhulu awuyazi leyo ncwadi. If ngithi mina uNkulunkulu wangithatha noma umoya kaNkulunkulu wangithatha wangikhombisa isigozi amathunzi awomileyo, yiphi leyo chapter? iBible study ibaleke ngalokho. Azazi incwadi ngekhanda lakho. Incwadi mazibe senhlizweni yakho. Izwi kaNkulunkulu li-apply enhlizweni yakho, ungaphathi leli bhuku ngoba uyofika kwenye indawo kuthiwa amaBhayibheli awangeni. Bekwenze njani? Kuthi uhamba ushumayela but iBhayibheli alingeni kuleya ndawo. Lama Bhayibheli engiwaphethe bazalwane ayathathwa kancane kancane asuswa ngoba anamaqiniso, anezwi likaNkulunkulu elingaxutshiwe. Kusazofika iBhayibheli elithi izitabane zingaba befundisi, elithi abantu besifazane bengaba befundisi, bengaphatha amadoda. Ayeza lawo maBhayibheli. Uzokwenza njani ngoba ulazi izwi? Wena ufuna ichapter, ufuna neverse. Izwi likaNkulunkulu lazi from Genesis to Isambulo. Mina bazalwane ngufakazi olento engishoyo. Angazi ngayesikolweni. Ayingihlupha lento inkosi, ngicela ukulazi iBhayibheli, ngiyafisa ukulazi izwi lakho. Namhlanje uNkulunkulu uyangilekelela ngosuku nosuku because ngispend isikhathi ngifunda. Angazi ngesikole ngoba ngitshela nje no grade 1 nje enginawo. Kwagama lami lalili kwakunzima kabi ukulibhala, ngangakwazi ukubhala igama lami, kodwa umoya ongcwele wangilekelela wangifundisa. Asikho isikole engakuso but ngiyakwazi ukushumayela because ngilekelelwa yini? Umoya ongcwele. Uma uwedwa noma ungaye esikoleni but umoya ongcwele, baningi abantu abafundile kodwa izwi abalazi because balifunda bebodwa without the Holy Spirit. Uma sekhona umoya ongcwele awusahambi ngeknowledge yesikole yakho, uhamba ngeknowledge yasezulwini. Uyena okwambulelayo, ufike nje epulpiti ambule incwadi, ambule ama-chapter, athi shumayela ngoJohane chapter bani, athi shumayela ngoMatthew chapter bani. Ubone kuzizakale because what? You spend time ezwini likaNkulunkulu to read the word of God or ukwazi izwi kaNkulunkulu. You don't need to go to school sala emhlabeni. You need udinga isikole sasezulwini esizokufundisa. Yilesi sizosivula ke ku-WhatsApp group. Will help you, will teach you how to read the word of God with understanding, because baningi abantu abalifundayo without understanding. Njengalabo bathi izwe singathandi izwe, amaring ayizwe, u1 no2 no3 ama-KFC izinto zezwe lezi akumelanga sizidle, akumelanga sidle inyama, izinto zezwe. Nonsense. You read the word. That's why izimpawu lezo ezikhombisa ukuthi wena you read the word of God without an understanding, without the Holy Spirit to help you, make you understand. Athi omunye hayi abathile bathengisa ngempahla yabona, hayi wena. Alikho izwi elithi thengisa ngempahla yakho, thengisa umuzi wakho masethola ivangeli, lahla konke dabukisa, ibagoqa amadabudabu, amanephu, gqoka impahla edabukile. Alikho izwi esho njalo. Alikho.
live your normal life. Mawusindisi unelungelo uhamba lezi imoto ezinkulu babiza yini ama-Pajero angizazi mina. Lezi imoto ezinkulu ama Ford Ranger. Unelungelo uhamba nge-BM, unelungelo uhamba nge-Mercedes. Unelungelo ukugibela lezo imoto lezo, unelungelo lohamba ngalo noma ngabe luphi ihlobo lwemoto, ngabe isilahla, ngabe luphi ihlobo lwemoto ofuna uhamba ngalo, unelungelo uvula i-sunroof. Zimoto kumele hamba ngabe samazo, but qhamuka incebe ihamba ngaleyo moto uthwele, awuthwele nje. Lo uthwele abantu bazi ukuthi umuntu omzalwane ufuneka ahlupheke, ufuneka aphile impilo yokudabukisa, ufuneka aphile impilo yokusizwa. Akakwazi ukusebenza, akakwazi ukuba nomuzi wakhe omkhulu, akakwazi ukuba nezinto zakhe, kumele azahamba. Amandla kaNkulunkulu asekhona namhlanje bazalwane okusiphumelele sibe nezinto zethu zonke sizidingayo, but inkinga ukuthi asilo ibandla likaNkulunkulu. Amandla khona. Bona abantu bezibahamba bothwala ukuze bathole izinto, it's because abasili ibandla likaNkulunkulu. Funda sivale. Verse 3. Yes. Wafika umlingi wathi kuye, uma indodana kaNkulunkulu. Yeah. Yisho ukuba lawo matshe abe izinkwa. Yes. Verse 4. Kepha waphendula wathi ya. Kulotshiwe ukuthi Sathane endini. Akusikodwa. Kulotshiwe ukuthi wemuntu wesifazane ngingalali ngingashadile uphendula ngezwi awugijima uye kwimishini uthi nangu uJezebeli engilwisa ungene kuma fasting iba rooted ezwi. Kulotshiwe sose ngalala ngashadile angidakwa mina kushiswe. Kulotshiwe ukuthi okholwayo akadakwa, okholwa akabhakadli idakamiswa, okholwa akafebi, okholwa akabhuluki. Hayi kwakungakhulunywa nathi ukuthi abesifazane bengafaka amabhulukwe, kwakhulunywa nabaseRoma, inkinga ulazi izwi. Kwakhulunywa nabaseThesalonika, kwakhulunywa nabaseNtontoni, kwakhulunywa nabaseEfeso. Wayengakhulumi nathi uPawuli, wayengakhulumi nathi. Wena ukhetha incwadi, kunencwadi uPawuli akhuluma nawe, kunencwadi uPawuli angakhulumi nawe ngoba usezwena ufuna ukuhlukana nezwe. Kodwa mawulidla izwi kaNkulunkulu uhlangene nomoya ongcwele uyakulekelela ukungalithandi izwe nokufunda izwi. Uthi kulotshiwe ukuthi singakwenza ukuthi nokuthi kushizwi elilakimi ngaphakathi. Awu amen. Funda. Kulotshiwe ukuthi akusikwa sodwa umuntu ayakuphila ngathi. Yes. Kodwa ngamazwi onke aphume emlonyeni kaNkulunkulu. uJesu wayezoveza inkolo eyivezela thina sonke ukuthi mase usindisiwe ureacta kanjani, ubehave kanjani, uyiphatha kanjani mawuhlangana namadimoni attack. Hayi ngoba wengasiyo uNkulunkulu, wenguNkulunkulu namandla. Futhi wayengekaza communicate nesitha, but wayezoveza inkonzo yokuthi mawulingwa wenza kanjani, ukhuluma uthini, uphendula uthini. Akusizo zonke izinto ezidinga umthandazo. Prayer and fasting opens you a spiritual eye and a spiritual ear. Prayer and fasting ivula ingqondo yakho, ivula indlebe yakho kamoya, ivula izinto zikamoya ukwazi ukurizina, ukwazi ukubuka ukuthi lo live lo awukho ngcwele, angikwazi ukuhlala kulo live. Bangaki nje namhlanje kuseni abangasho ukuthi mina khona live engakwazi ukuhlala kubo. Ngifice kushunyayelo bangaki. Noma uhamba bonke labo live ungene, mawufice kwenziwa amakunikeza abantu amafutha uyangena, wafice bamakhandlela uyangena, wafice izangoma zithi ziyashumayela uyangena. Bangaki abathi mina umoya ongcwele uyangikhethela live ufuna ngene kubo. Mina umoya ongcwele akangivumeli ukuthi ngene noma ngobuphi live. Mina umoya ongcwele akangivumeli ngene noma mina ngene nje mina kumkoko live akudebate kubo. Angeni mina emagroupini okuphikisana kuwo, angeni kuma groups mina la kuphithizela khona kungenazwi kaNkulunkulu, kwenziwa imthandazo, kwenziwa imdanso, kudlalwe. Angihlali kulezo zinto, ngidinga izwi because ngakhiwe ngezwi. Isekelo sokholo kwami yizwi likaNkulunkulu. So nanti group right, nanti group ezokwakha, ezokukhulisa. We teach people of God to pray for themselves, to read the word of God for themselves, not to depend kwabanye abantu. One day ngizovuka ngaseke emhlabeni uzoshona. One day uzongithola ngekho ku live ukuthi ngishumayeze, uzongithola uzokwenza njani. But learn how to pray for yourself, learn how to stand for yourself egameni likaJesu. Amen.
Funda. Verse 5. Yes. Khona uSathane wamthatha wamyisa emanzini. Akanga give up, wamthatha wamisa emanzini. Ongcwele. Wamisa endaweni ephakeme. Yes. Funda. Wamisa esiqongweni sentaba. Yeah. Verse 6. Yes. Wathi kuye, uma indodana kaNkulunkulu, uma usindisiwe, yabona lo mhlaba nako konke ngizokunikeza kona. USathane mase ukholwa sewusindisiwe uyakwazi ukukuthembisa izinto, akubonisa ubukhazikhazi, akubonisa izintombi ezinhle kabi. Athi nanku umshado, nanku umshado. Nangu umuntu wakho ngakunikeza yena mina. Isilongo uzokhona. Into ayifuna usana ukuthi sikhothame kuye. Ziningi indlela abantu abakhothama kuzo ngosathi kuSathane bayakhothama bethi bayakholwa. I-dress code yakhe iyakwazi ukwenza ukhothame kuSathane. I-language yakhe iyakwazi uyakhona usindisiwe kodwa unenhlamba. Uyakhona usindisiwe kodwa unenhliziyo encane ukhothama kuSathane. Uyakhona usindisiwe but unenhlebo nenzondo ukhothama kuSathane. Amen. Uma uzokhothama nje kimi ngento eyodwa, uma uzothi ubona omunye umzalwane omzonde ukhothamile kuSathane, uma uzobona omunye umzalwane okhonza kulinye ibandla ubone ngathi akasindisiwe uyakhotha, ngoba isystem noma inhloso yesitha is to make kwenza i-division kubazalwane singazwani. I know abaningi benu nikhona la eGoli, kodwa noma singenza imvuselo never nize, ngoba nibanjwe system kaSathane. Mina invite me, I will come. If niyibandla kaNkulunkulu ngizobuya ngizokhonza nani. Invite me. As long nje niyibandla kaNkulunkulu. Uma niyinto yabantu ngeke ngize mina into nemuntu. But wena awubahambela abanye abazalwane ngoba ubanjwe icorruption kaSathane ethi ungayi indawo, uhlala endaweni eyodwa, hlala kulesigebengu sikamfundisi wakho esikukholisayo esingakufundisa ukuyimela. Umuntu omusha bayesindisiwe udinga omama abazomkhulisa enkosini. Njengoba kade ngikhuluma izolo kune video ngisithishi izolo. Yabazalwane ngazi base Cape Town noma bakuphi bevangela emgwaqweni sisokhona usister nje ugqoka ingubo embhandishile empanayo. Yini edala lokho? Abekho mama abazokhuza noma abazofundisa abantu abasha, hayi uMongcolo uzongikhuza, uMongcolo uzongiyeke. Udinga thina ogandaganda sikutshela ukuthi akwakhona uma usagqoka kanje. Akwasizakala uma usogqoka kanje, akwasizakala uma usokhuluma kanje. Udinga thina sikutshela. Ngeke uzobamba imic unqunu. Kwazi decide uma ungakakholwa, hlala phansi sikufundise. Uma sewukholisa emamukela uJesu, sewufuna ukufakaza nansi indlela yokugqoka ukuze ungawisela abantu esonweni. Singathi siyavangela la wena umzimba wakho uthi wozani izongilala madoda. Siyavangela la ubhiza ujeka amabele, ubiza amadoda amadoda ukudla nawe isono. Funa sikhuze leyo nto. Funa sikhuze leyo nto. Aw amen. Funda. Hey. Khona uSathane wamthatha wamyisa esiqongweni sethempeli. Verse 6. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu, siphonse phansi ngokuba kulotshiwe ukuthi. Hey my God. Ngokuba uSathane uyalazi izwi abazalwane. From Genesis to Isambulo uyalazi iBhayibheli uSathane. Uye lona ohamba etshela abantu ukuthi hayi lokho okukhulunywa kwangakhulunywa nathi thina singafaka izinto, singafaka ama makeup, sifaka ama weave, sifaka zonke lento zezwe. Akusiyinkinga nje lento aziyona inkinga kuNkulunkulu. Mase ushintsha indlela uNkulunkulu akudala ngayo, ma ushintsha indlela uNkulunkulu wathi ufika emhlabeni wafika uyiyo wadala kwakho wena sewukhothamile.